kodwa sanibingelele le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Ukuthi kwenzekile ukhona la kanti awukholwa, hlala phansi ufunde, ungaphithizeli. Lokho esikuzela ezelanga ukuphikisana, asizelanga ukuprovelana ama-point, asizelanga ukuzonikeza sizoprovelana ukuthi unolwazi olungakanani. Kunento engihluphayo kulezi nsuku, cishe ngayishintsha itopic namhlanje. Umoya ongcwele ibeka enhlizweni yami le ndaba yokuthi actually emabandleni esikhonza kuona ama-results avelayo kubantu esibashumelayo a-negative endlela exakayo. Sigcwala amabandla kodwa kugcwele oma bey'ngane, obaba bey'ngane, kugcwele abaphila emkipitweni, abaphila emjolweni. Impilo yakhona ama-results evangeli esilishumayelayo a-negative. I think this will be the topic ukuthi ivangeli silishumelayo noma ngathiwa silimemezela kangakanani kubantu, but umphumela uyasikhombisa ukuthi emabandleni kugcwele inkunzi esihoko. Akudingakala uzuyiprove, uyabona nawe, ubona ukuthi kuqhutsheka kuyazala, ubona ukuqhutsheka bayazalisa, ubona ukuqhutsheka kuyalinyazwana, kungena abanye bayaphuma. It's when you realize ukuthi the gospel that we are preaching is not a genuine gospel. Ubona ngemphumela. This will be our next topic, because noma ngathi ophika kangakanani noma uthi ebandleni lethu, but you realize masubuka, ubona noma uthi wasekuyoshadwa, ubona nengoma edlalwayo makuyoshadwa, ubona ngabantu abashadayo ukuthi man ivangeli eselishumayelayo alikhiphi into okuyiyona yona. Ubona ngendlela izinto ezenzakala ukuthi no, I think something is not right. So xoxa bafowethu, I think this will be the topic yangoLwesibili next week. Sekukhona ne-wife ungahixizi yolala ikhombene. Matthew chapter 20 verse number 1. Topic yethu namhlanje uthi it is never too late. Akakabi late to accomplish icebo noma assignment uNkulunkulu akunikeze yona. Kuna story engifuna sixoxe ngaso. uJesu enze example ngazo enze example ngaso kuMatthew chapter 20 ekhuluma ngomfanekiso weyisebenzi awayithola ngekhathi engafani umnini wensimu eyibuyisa eyibeka ensimini yokuzosebenza, kodwa mayayikhokhela wayikhokhela imali efanayo kodwa ingene ngekhathi engafani. Ngiyafisa sixoxe ngalokho. So sizobela ku-Old Testament sibuka abantu abathile uNkulunkulu wabasebenzisa ebudaleni babo ukwacomplisha icebo lakhe nabantu ebudaleni babo. The reason behind lokhu ukuthi in this kingdom akekho ufika early, in this kingdom akwenzeki. And then one of the things into ayenza ukuthi uJesu uma engene eJerusalem, iBhayibheli lami lithi walanda imbongolo. Uma uJesu wayelande ihashi wayezosheshe fike eJerusalem, inkathi ayolanda imbongolo bamdlalela amasundu phansi. Ukube wahamba ngenyawo wayezofika early, wayezofika late. Wakhetha ukuthi kungcono akahambe ngehashi ukuze afike, ahambe ngembongolo ukuze afike ngesikhathi, ngoba in this kingdom lesi sikhathi ofike ngaso isikhona isikhathi esiright. Vela konke okuhluke isikhonyana mawuke ufika esikhathini esiright, uthatha assignment, uthinta into ubophe iqathulo, usebenza njengalabo abafike ekuseni, because in this kingdom akekho noyedwa wakhe wafika early, akekho noyedwa wakhe wafika late, kodwa noma ubani ofikayo in this kingdom ufika ngesikhathi. But okubalulekile ke kulabo abafikile ngaleso sikhathi esiright ukusebenza kwabo ukudetermine i-reward abayoyithola uma sebefikile endaweni yokusebenza. Iloko sokhuluma ngako bafethu komabethu abasebabadala, kobaba bethu asebadala nabafowethu abasebadala abathi ngibona ngathi ngeke ngisakwenza, khululeka ufike ngesikhathi esiright. I-assignment noma ngeke ukwazi ukugijima njengabantu abasha ba-right, nabo bafike ngesikhathi esiright begijima ngangamandla abo. Wabona lento leyo yokufika ngesikhathi esiright, ngizama ukuchazela ukuthi ngisho no uSamson into wayedalelwe sizathu sokuba khona kwaSamson kwakubulala izitha, ukubulala amaFilisti. Kwaku-assignment kaSamson leyo kwasekuqaleni kwala noma emehle engasekho, kodwa i-assignment wayifulfile ngoba vele kwakumele afulfile i-assignment noma amehla khona noma ngekho amehla. As a result uma bafika bamfaka kumaphila la kwaku celebrate khona ukujatshulwa kube mnandi,
umedonsa amaphila ayekhona kulesi stadium iBhayibheli lithi wabulala amafilisti amaningi kunalawa wabulala ebona. My point ukuthi once wafika in this kingdom, once wakhambenyazela ivangeli lafika endlebeni zakho, you are here right in time, ufike ngesikhathi esiright. Akwenzeka ngiphinde ngenza kwethi akwenzeki in this kingdom. Mina nginandaba nokuthi usuka kuphi. Hayi bafethu soxoxa ngenza kwethi sizoxoxa. But wonke umuntu ufike ngesikhathi esiright. Yekela laba abanikhombayo, yekela laba abantu bathi nihambe nayogila imkhuba nabhubhudla ubushabeni hambani, nihambe niyophuza utshwala nayobhema nibuya senikhathele. Akekho ufike in this kingdom ofike ekhathele. Ofike ma asikhuluma ngabasazofika sithi ofikayo ufike ngesikhathi esiright. Akaza ke mphinde ngamemezelo nomshado akukaze kwafika umuntu in this kingdom bese lithi izulu kulofikile kuthiwa ufike late. Ulate awusebenzi la, ulate yosebenza umibandla laqoqwa ungakazi ufike. Ila khona yo realize khona ukuthi ngibe late. Kodwa uma usaphefumula njoba simemezela ivangeli kukhona isithi simasimemezela kanje athi ukube ngathola lutho usithole ngesikhathi esiright. But kume ekuthenini uyogijima kangakanani kulesi sikhashana esele, kulesi sikhashana esele unikezwe so, noma ngathi unikeze unyaka, lo nyaka lo ungasebenza uthola emqhele olingana nalabo abafike bana 15 noma bana 10 years bememezela ivangeli, nawe uqheliswa njengokusebenza. Ngoba in this kingdom akekho ufika early, akekho ufika late. Kunabantu abafike early ngokolwazi lwethu emhlabeni, kodwa uma ubuka umsebenzi abawenzile udlulwa umuntu osebenze ngosuku olulodwa ngoba usebenza ngokuyikhandla nokuyimisela, esebenza umsebenzi ondlula lo muntu ona 20 years in this kingdom. Akwenzeki kulombuso ukuthiwa ufike late. Abantu abasho njalo ngoba ngathi izulu labo. Abantu abasho njalo in this kingdom akekho late. Kuna lesi story mfuna sisixoxa nje. Kuna le example mfuna siyibuke bese siyaxoxa nganza kwethu. Matthew chapter 20 verse number 1. Verse number 1 uthi ngokuba umbuso wezulu ufana kusho uJesu ekhuluma nabafundi. Umbuso wezulu ufana nomuntu engumninindlu owaphuma ekseni ayoqasha izisebenzi ziya esivinini sakhe. Oqashayo umnikazi wensimu eqashisa isebenzi zosebenza endaweni yakhe. Sonke singayisisebenzi la. Nalo wafike na 14, nalo wafike na 12, nalo ufike na 30, nalo yena wathi wasindiswe intombi nto, nalo ufike ngasiyona intombi nto, nalo uthi yena ngikaze mina ngithintisi, nalo uthi yena mina ngikaze ngeba, nalo wathi mina seka ivangeli ngalithola ngiphume ejele, nalo wathi mina ngikaze ngiboshwa. Sonke siyisebenzi siqashe umnikazi wensimu. Uyena oqashayo. Anginandaba ukuthi thina sisebenza sibukelena phansi sichazana sithini, kodwa ukhona osiqashile umnikazi wensimu. Uthi uJesu ke a perfect example, the kingdom of heaven ifana nomninindlu waphuma ekseni kodwa kusala usuku. Yabona lento lefuna uku-understand bazalwane, ngicela ukwenzela lento u-understand ukuze uyiqonde lento esikhuluma ngayenza sengathi lezi insuku angithi lithi iBhayibheli usuku olulodwa kuNkulunkulu, okay, inkulungwane noma 1000 years kuNkulunkulu yefana nosuku olulodwa. Now ke understand awukubukela thendo mbemfunzi ngicela ungalifundi elisi thendo mbemba fethu. Wena kahlahle ufuna ukusidisturb wathi sikwenzele kanje ukuze ukwazi ukuthi usilalela ngale emveni komnyango. Noma uzosilalela ngasimbeka ngale emva komnyango uzosilalela ngakhona. Now lithi iBhayibheli insuku eziyinkulungwane la kuNkulunkulu yafana nosuku olulodwa. Now for when you understand leso statement ifuna understand ngalendlela yokuthi njoba usuku mhlambe sithi usuku liqala ngenze sibone just for okay usuku ngoba liqala ngo12, let me put it that way.
until 12 ebusuku kuusuku. Kukhona abaqashwe ngo6, khona abaqashwe ngesikhathi esafanele. The reason why sithi thina awukabi late is because as long as usuku lungakapheli, osho noma ubani olandwayo noma ubani ofikayo elensimini unalo ilungelo lokusebenza. Noma ubani olandwayo la ensimini unalo ilungelo lokuzosebenza ngoba usuku alikakapheli. As long as uJesu angakabuyi, umbuso ungakaqoqwa, irapture ingakafiki, ijudgment ingakathathi indawo, awukakabi late. Now uJesu senzele example ke uthi umbuso wezulu, the kingdom of heaven, because we are called to preach the kingdom. I am a son and all these kind of things. Umbuso wezulu ufaniswa nomninindlu owaphuma ekuseni kuyoqasha izisebenzi. Njoba bengishile eqaleni ngathi mina njoba sila awona bafowethu unblocken bafowethu block nje makuthi thi block mawuthi block unblock nje kuze sikwazi ukuqhubeka. Verse number 1 ngakho ke umbuso wezulu ufana nomuntu engumninindlu owaphuma ekuseni waqasha izisebenzi ziya ensimini esivinini sakhe. Verse number 2 uthi esevumelane nezisebenzi ngodanariyo ngosuku wazithumela esivinini sakhe. Waphuma futhi ngehora lesithathu wabona abanye bemi ngasesangweni bengenzi lutho, nakubo wathi yenina nime esivinini ngiyakunika nakubo wathi yanini esivinini ngiyakunika okufaneleyo. Baya ke waphuma futhi ngehora lesithupha naleshaka lolunye. Wenza njalo esephuma ngehora le-11 wafumana abanye bemi wathi kubo nimeleni lapho usuku lonke ningenzi lutho na. Verse 7 uthi bathi kuye ngokuba akukho osiqashileyo. Yabona lento le esikhuluma ngayo lesi understand ukuthi uJesu akabaficanga laba bantu unkathi efike ekseni wathola bokuqala. Wathi yabafuna benqaba, wathi esephinde ebuya wabathola. Akabaficanga kokuqala ethatha, akabaficanga abanye kwesibili, akabaficanga abanye kwesithathu ngoba ubafice ngekhathi engafani. Umninindlu. Verse 7 bathi kuye ngokuba akekho osiqashileyo, wathi kubo hambane nani niye esivinini. Verse number 8 uthi kepha selishonile umnini isivini wathi enduneni yakhe bizani izisebenzi uzikhokhela imali yazo uqale ngazokugcina ugcine ngabazoqala. Kuthe abefika ngehora le-11 kwabelona lo wamukela udanariyo. Sekuza abokuqala bathi baza kwamukela okukhulu, kepha nabo bamukela udanariyo ngabanye. Kepha sebemukele bakhonona ngomninindlu. Bathi laba abokugcina besebenze ihora linye nje ubalingana nathi esithwele ubunzima nesifudumeze semini. Waphendula wathi kumunye wabo, mngane angoni kanti sivumelene ngodanariyo na, thatha okwakho uhambe, kepha ngiyathanda ukunika lokugcina njengawe. Angivunyelwe ukwenza engikuthandayo ngokwami na, kepha iso lakho libi ngokuba mina ngimuhle na. Kanjalo abokugcina bayokuba ngobokuqala, nabokuqala bayokuba ngobokugcina. Amazwi lakhulunywa uJesu bafowethu mesenzela iexample ngendaba yezisebenzi esibizele ensimini esivinini kuyosebenza, ukuthi uthola igroup yabantu abawu4 bayosebenza ensimini kodwa basebenza ngekhathi engafani. Khona abathole ekseni, khona abathole igroup yesibili, khona igroup yesithathu, khona igroup yesine. Kodwa umonakalo uqhamuka la khona kuthiwa maselishonile
ilanga wababiza bonke njengokusebenza kwakhe ensimini. iBhayibheli lami lithi sifunda uMateyu chapter 20 from verse number 1. iBhayibheli lami lithi uma ebakhokhela akaqala ngalabo abafike ekseni, waqala ngalabo abafike ekugcineni, wabanikeza odanariya njengaloko bebevumelene ngakho. Lithi iBhayibheli bathi mabebuka labo abafike ekseni, bebuka ushiswa ilanga, bebuka noma ngathiwa indima abayilimile ukuthi balima indawo engakanani, babuka isikhathi abasispendile ekusebenzeni. Lithi iBhayibheli baba nethemba lokuthi esiyokuthola thina siyothola okuthe caca kunalokhu laba abanikezwa khona, ngoba kudala thina sesila. iBhayibheli lithi mabefika kuye umninindlu efika kubo, wabafika ekseni bazose. Lithi iBhayibheli kwaba khona ukukhonona. Now into kumele understand la abakhononisa ukuthi akabakhokhelanga, ubakhokhelile njengokwesivumelwano, bebevumelene, wabanikeza njengokuvumelana kwabo, kodwa bakhononiswa ukuthi pho kwenziwa yini laba abafika ekugcineni bese behola njengathi sifike ekuqaleni. Wasethi umnini esivini, inkinga iba kuphi la, ngoba phela ngininikeze njengokuvumelana kwethu, sivumelene ekuseni manizongena ukuthi maniqeda ukusebenza nayo imali engoninikeza yona ilokho engininikeza khona, ukuthi bani ngimnikeza ongakanani akuhlangene nani. Sanibonani? Sanibonani? Nganza kodwa ke sikhulume namhlanje ebusuku. Oqashayo umnini insimo, umnini isivini uKristu. Uthi uJesu akekho oza kuye ngaphandle ukuthi uNkulunkulu emdonsile kuye. Ngokwesystem yethu emhlabeni khona abadonswe ekseni kusa, bathi baqala ukuhlanipha, bahlakaniphela ensimini. Ayikho impilo abayaziyo ngaphandle kokukholwa nokuyiphatha kahle. Siyababongela bafike kahle. Abanye batholwa sebeqala ukufaka unyawo emkhubeni naseyintweni zalelizwe, nabo badonswa. Siyababongela. Abanye batholakala sebephakathi becabanga ukuthi impilo yiyo leyo kuphila emkhubeni, zonke izinto ababephila kuzo batakulwa. Siyababongela. Abanye batholakala seliyoshona ilanga, seliyoshona impela, liyoshona impela lisithela ngezintaba. Wafika uJesu wabatakula. Nabo siyababongela ukuthi abafelanga lapha emanyaleni. But ipoint ekumele siliqonde, kumele si-understanda, wedwa watholakala ekuseni, watholakala sofaka unyawo, watholakala emini, watholakala intambama, nalaba bayotholakala sekuqoqwa ngosuku uJesu. Kukhona abayotholakala ngosuku irapture yokwenzeka ngalo, abathi basindiswa ngaleli langa, inkosi yobe baqoqa ngalelo langa, nabo bafika kahle, abafikanga late njengeselelesi. Sanibonani bafowethu? Njengeselelesi, selele sangena ngopotsho, sekusale amaminiti lapha ya satakula. Cela ukumemezela namhlanje ebusuku ukuthi kulombuso akekho ufika late. Kukhona beyogijima bevala sekuvala umnyango, abothi ngalelo hora noma ngalawo maminiti asele bathi nangu uJesu aphakamisa isandla, amukela uJesu, bese liyahlwithwa ibandla. Akabanga lethu ngoba uphakathi. Akekho umuntu in this kingdom okuthiwa mase ufikile kuthiwa ufike late. Ulate akasebenza in this kingdom. Uyazi ukuthi uNkulunkulu wasebenza ngoNoah ena 408 eminyaka, 408 efika kuyathi yakho umkhumbi. Kulo 408 eminyaka wakho umkhumbi 420 eminyaka. uNoah wangena emkhunjini ena 600 years. Wathi ephuma emkhunjini uNoah wayena 600, waphila another 350. As a result washona uNoah ena 950. In this kingdom moka wafika ngesikhathi esiright. uNkulunkulu wabiza uAbraham ezweni la kube ikhehla na 75. Eyikhehla uAbraham emdala 75 years.
khona abacomplain abana 50 khona abacomplain abana 30 khona abacomplain abana 25 khona we don't care ukuthi undlule kuphi uNkulunkulu wakhe wavakashela uAbraham ena 75 esajwele nendawo zangakubo ejwele nemigodi nendawo zokwelusa uNkulunkulu wamla because akubi and into uAbraham abizelwa yona at the age of 90 sorry at the age of 75 why fulfilla icebo uNkulunkulu wabiza uNoah ena 408 wayenza assignment 420 eminyaka wakhe umkhumbi wathi 600 eminyaka wengena emkhunjini wafika kuAbraham ena 75 eminyaka wamsebenzisa walinda another 25 years ukuze ufulfilleke isethembiso emthembise sona ukuthi wena uyoba nengane akwenzeki in this kingdom ukuthiwa ulate akekho ufika late la noyedwa nje uyazi ukuthi uIsaac wathola unkosikazi uIsaac wathola unkosikazi ena 46 sinosisi laba bagijima ko late 20 late 20s early 30s bathi asengimdala wabe mdala umdala kuphi indiskini mawe mdala uSara wathola ingane esemdala esalukazi uSara ngiyacabanga ukuthi noma ehamba yocheka ekliniki wathi wagogo abanoshukela baba ngapha kuthiwa angizelanga uzocheka ushukela la ngizwe ithembiso siyanyakaza suswini in this kingdom awubi late mawufika ngesikhathi uIsaac wathola unkosikazi uIsaac ena 46 years ila athola khona unkosikazi ngoba namhlanje sibangela umsindo lokuthiwa anishade ngani kuze lutho in this kingdom nathi mase soshada ngesikhathi mase fika bafika uqala bofisa koqala phansi kuyadlala kodwa mase sofika ngesikhathi ngoba siyofulfilla iassignment ngesikhathi esifanele akekho ufika late in this kingdom nabafike ekseni bafike kahle ababanga early bafike kahle ngoba awubi early awubi late ufika ngesikhathi bathi baqala ukuhlapha bashada sababongela bafike kahle ufike kahle ngesikhathi bafethu ngicela kumamazana noma ubantshana noma ubani bathi soyaguga kwesha kwacima uthi no angiguga ngifike kahle ngesikhathi sirathi in this kingdom ngoba isikhathi asikho mawufika nje ufike kahle ufike kahle nengazeke zu5 ufike kahle nokugula kwakho ufike kahle nokushayeka kwakho futhi lokushayeka kwakho nalezi ingane zakho izona ozokwenza ukukhonza kahle uNkulunkulu ufike kahle impela nje ufike kahle awufikanga late zwana ngami ushade kahle somdala yekela ukukhaza indaba amadolo ukuthi asakwazi ukuguqa wena unezitepe ezintathu uthi 1 2 3 before uphakama no you are right in time fike kahle sesiphaka fike kahle ngalesi sikhathi esinembudani fike kahle ngesikhathi somsindo fike kahle lesikhathi sokuphikisana ufike kahle la ugcwele amaqola kugcwele amacili you are right on time fike kahle sazophaka wahlala phansi you are right in time ufike kahle impela yakho late in this kingdom akekho late akekho ufike late ngekho ufike late Balwa maHebheru chapter 11 uthi maqhawe enkolo esivumelwano esidala bebezingelwa bebulawa banqunywa amakhanda ngamasaha izwe lalingabafanele kunamavesi okugcina lapha hamba ufunda ivesi lokugcina lithi iBhayibheli the reason behind ukuthi uNkulunkulu engabahlwithanga noma izulu lingavalwanga ngoba laba kwakungafanele ukuthi bavalwe noma kwangafanele izulu livalwe thina singakabi bikho ukuze bona bangapheleliswa ngaphandle kwethu in other words nathi sifike kahle bafowethu sifike kahle futhi masifike ezulwini sofika right on time akekho ukuthiwa wena ufike late namhlanje akekho bafowethu ngicela ukunimemezela bosisibami nane nihambe kwakhathaleka endleleni nikhathele ngokwesystem asemhlabeni bobaba bethu nane niqala awuqalanga late
awukho late in this kingdom. There is no single person ukuthiwa mafike in this kingdom ukuthi ufike late. iBhayibheli lithi kwakunendodana olahleko mase yakhe yathatha ingcebo yayo kubaba wayathi ngabela ifa lami ngihamba yabelwa ifa layo yahamba nako konke nakho. Lithi iBhayibheli when he came back to his senses, ngamanye amagama mase eqale ebuyela engqondweni, all 5 senses wabuyela kuzo. Wezwa ukuthinta, ukutesta, ukubona, ismell, wezwa sebuyelile kuma senses, because you'll never succeed in this kingdom makunama sense angasebenzi. Naye lo mfana ukusho ukuthi one of ama sense amenza ukuthi acela ifa lakahamba engasasebenzi, kodwa abuye sesebenza on. When he came back to his senses wabuyela ekhaya, akaze mebuya ukuthi ufike late noma ubani ofikayo kulombuso ufike right on time noma ubani. Mawukho wafika nje ufike kahle, tshela sodize kwakuthi ufike kahle saphaka, hlala phansi mgezeni izandla. Sho kuba bonke omama bethu abathi ngaze ngabhubha isikhathi sami ngihlale emadlozeni khulula ufike kahle zonolwazi ngamadlozi uyobatshela nabo wakhonza ukuthi ayikho le. Ufike right kahle nalolu lwazi onalo, ufike nalo impela lona lidingakalayo. Ufike kahle sewuhambe wadela ezweni wayenza yonke imikhuba. Ufike kahle nayo lemkhuba yakho uyotshela abayo ukuthi lo mgwaqo enihamba ngawo awusebenzi. You are right on time, akekho fika late la. uJacob kwabambana noNkulunkulu at the age of 1994 to 96 around lapho. Ebuya kuyosebenza kuLabani after 20 years esebenzela uLabani. Khehla ena 91-94 around lapho uJacob emphulu unyonga wamnikeza isethembiso sokuthi wena oseyena uJacob ungu-Israel ena 91. Uyazi ukuthi uma owabhala incwadi kaubani lo uJohn umpostoli. uJohn umpostoli mebhala incwadi esambuli was around 90 lapho ko 1990 to 99 kunalo phikisana mebathi baye 98 91 to 99 around lapho ebhala incwadi esambuli khehla. Abafundi beBhayibheli bathi inyawo zakhe lezi amadolo kwangathi amadolo embuzi, wayedonswa ngesikhumba engasakwazi nokukhuluma ephimisela amagama amabili amathathu. uJohn ebhala incwadi esambule ephuma ePatmos, esephumile elukuzaneni ePatmos, kuthiwa wayedonswa ngesikhumba ese-Efesu, edonswa ngesikhumba efike ebekwa ehlanganeleni kubazalwane esigama elilodwa ethi bantwana thandanani uNkulunkulu luthando. Egcwala uNkulunkulu indlu baphinda bamdonsa ngesikhumba bambuyisela endlini. Wayenza i-assignment eseyikhehla engasakwazi ukuhamba, because in this kingdom akwenzeki mokhona la kuthiwa you are here because you useless. Abantu aba-useless ba-useless ngokwama-system asemasontweni ethu. Abantu abengalutho abelutho ngokwamasonto ethu. Abantu abanganavelu abanavelu ngakamasonto ethu. In this kingdom noma ubani ofika kulo mbuso unevelu, ubalulekile, une-impact in this kingdom. Noma ubani ofikayo fika kahle right on time. Sifuna ukumemezela lokho namhlanje ebusuku. Bobonke abantwana bakaNkulunkulu abala. Abanye bakhala ngezifo ukuthi kube bengazi ngaba ngayiphatha kahle. Awenze kahle ungazi. Ufike kahle right nezifo zakho. Ziyithunya zokukusiza ziyokusondeza enkosini. Uyomkhonza kahle uNkulunkulu naloku kugula kwakho. Ngoba lokhu kugula kwakho khona kuyakwelekelela ukwazi ukuthi awumanga ngamandla nangohlanu. Siyababongela futhi nalabo abangaguli. Benze kahle futhi bangaguli. Babonga uNkulunkulu ngongaguli kwabo. Benze kahle nabo. Nawe sibonga uNkulunkulu ngokugula kwakho. Uthi ulukuzana uPawulu uthi ingilosi kaSathane yangimukula emzimbeni, yayiqeda ukumukula yangishiya neva. 2 Corinthians chapter 12 yangishiya neva emzimbeni wakho. Uthi leliva ngacela enkosini ukuthi lisuse leliva elisemzimbeni wakho. Sinawa ameva asemzimbeni wethu esamukulwa khona as ama result ukuthi sibuya eexile. Sinezimpawu zase-exile, abanye ingane, abanye izifo, abanye banezika abangayikhomba ngokuthi babuye exile. Siyayibonga lezi izika zakho, uyohlala ufakaza ukhomba abanye ukuthi la ngibuya khona uNkulunkulu wangitakula, kodwa inansi into engifuna ukuyimemezela ukuthi awufika ka late. That's my point. Nezika zakho ufika nga late.
awufika late mawuthi late uthuka uNkulunkulu mawuthi late uthuka uNkulunkulu uthuka usimakade mawuthi late ushothi wengakuboni ukubone kahle uNkulunkulu you are right on time akodwa bafethu hlala phansi sekuyaphakwa ufike kahle uthi uPawulu lengilosi kaSathane yangimukula emzimbeni wami maye ngimukela emzimbeni wami yangishiya neva sibaphikisi labathi abagula bahamba ibhedleleni right uthi uPawulu yangishiya neva emzimbeni wami bafundi beBhayibheli bathi uPawulu wayenobhici wayegula ngamehlo wayenenkinga amehlo njalo amehlo akaphuma ubhici as a result mefike ebandleni laseGalatia lithi iBhayibheli abazalwane baseGalatia indlela bebemthanda ngayo uPawulu bebese befisa ukukhipha amehlo abo bamnikeza wona because abafundi beBhayibheli bathi uPaul wayenamehlo amakhulu emfishane ebuthakathaka futhi emzimbeni egula that's why abebemazi uPaul bebemkholwa kakhulu uma ebhala kunokuthi ekhuluma ebonakala physical ngoba into ayikhuluma nento ayiyona kwakuphambana lezinto ezimbili zayingafani ukuthi ngoba uNkulunkulu uyaphilisa uyasindisa uyakhulula pho wena akakulekeleli ngalo athi uPaul no sibambene inyama nagazi sibambene nemimoya nababusi ezweni bomnyama emkhathini athi noma ngathiwa ngibuthakathakeni bami nginamandla I'm right in time nobuthakathaka bami Bratenta mafika eGalatia abazalwane baseGalatia bathi ngendlela bebemthanda ngaye waba beze befisa ukukhipha amehlo abo bamnikeza wona ukuthi kuba kuyenzeka abasekhipha wethu amehlo sokunikeza wona uPaul waqhubeka nobuthakathaka uthi nganxuse enkosini just imagine umpostoli wonke wazana noJesu communicate noJesu uthi lento yangihlukumeza ngaze ngenkosini uNkulunkulu ngicela ususa leliva athi no liva ngeke ngilisusa bafowethu nganza kwethu ngendaba ukuthi liphi ivangeli elitshelwayo nendaba ukuthi banithumeza ukuthini kodwa kuyenzeka umthando uNkulunkulu umkhonza futhi ngokwethembeka unikela ngemali yakho unikela ngesikhathi sakho unikela uyicommit ungeke ezonweni kodwa libe khona ifa sibabonile abapostoli no Timotheo uhamba nompostoli Paul wayeneva emzini as encourage ukuthi phila nameva kodwa kuyenzeka kube nalo ifa khonza ngalo uNkulunkulu ngoba ukudonsela ikhona ifa bafethu nganza kwethu uNkulunkulu mayekhuluma noMoses ukuthi akalanda abantwana bakwaIsrayeli wayena 8 years wabaleka eGibhita ena 40 wehlala kwaMedian wahlala another 40 wabuyela eGibhita ana 8 yeminyaka shothi uno 40 years obaleka eGibhita uno 40 years ohlala kwaMedian another 40 years ohamba in the wilderness that's why uMoses wafina 120 yeminyaka so ukuthi umebuyela uqabanga ena 8 yeminyaka kodwa uNkulunkulu wenza icebo ngayo wayegugela khona endleleni ehamba kodwa efeza icebo never too late noma yiphi indlela uNkulunkulu omkhonza ngayo kodwa you are right on time I don't care ukuthi yiphi indlela kodwa omkhonza ngayo anginendaba omkhonza ukumemezela kwakho ivangeli ngathi uyolimemezela ngaliphi but you are right on time abanye basakwazi ukukhuluma banemali basupporta umsebenzi kaNkulunkulu lemali uright kahle ufike kahle abanye abanazo izinto banemoto basupporta ngemoto ukumemezela ivangeli uright abanye abanazo banezindlo zokulala ukuthi mangizomemezela ivangeli wozani nizolala la uright ufike kahle ngesikhathi nganza kwethu ufike kahle kakhulu ufike kahle into iskingdom ake kufika late iloko sifuna ukukumemezela kubo bonke abantwana bakaNkulunkulu emzimbeni wonke kaKristu ukuthi you are right on time uthi uPaul ngayicela ngamcela uNkulunkulu blokani bafowethu ngamcela uNkulunkulu ukuthi susa leliva emzimbeni wami uthi wathi uNkulunkulu ayiva ngeke ngilisusa yabona iva elona ngeke ngize ngilisusa inhlobo sidala musa wami ukwanela iva nje ngeze liphume umusa wami uyokusustena lapho kwahlulekeni kwakho umusa wami uyokusustena lapho kwesweleni kwakho umusa wami uyokusustena lapho ekuguleni kwakho as a result yabona lesi sifo esukuphethe wena khona sabaphathi ivika basekho namhlanje khona sabaphathi unyaka basekho namhlanje khona sabaphathi insuku abasekho namhlanje but you are still kicking why because you are right on time and God is going to use you for his own benefit for the benefit of the kingdom. You are right on time. You are right on time.
phela kwakhe kwafika umfana omncane lapha kuSamson. Lo mfana wayefike ngesikhathi serathi kuSamson. Umfana enganawo amandla kodwa ebona enamehlo. Kwathi kudingakala amehlo umfana athi nginawo amehlo, kudingakala amandla athi uSamson akhona amandla kuleka. Wena usebenzisa amehlo akho, mina ngisebenzisa amandla ami. Kunabantu abakhona bebedala la sidinga bona ngoba bakhona. Sidinga ulwazi neexpress, sidinga nolwazi nohambo lwabo ukuthi nomqaphela. Abanye abakwazi ukushumela kodwa abanolwazi abangachazela amantombazana umfana njalo menza kanje uzokugila. Ufike kahle ngesikhathi mama wami. Ufike kahle ngesikhathi, ufike kahle futhi lento yokufika kwakho unamaphutha ikhona ukukwenza uwazi ukuthi awumile ngohlanipha namandla akho. Ume ngeNkulunkulu futhi awukwazi nokuyiphakamisa ngoba vele umiswe inkosi. You are right on time. Awu imagine ake sikhuluma nalabo abanezingane, osesibethu nasenezingane. Awu imagine nje. Iba honest nawe wena sonezingane. Awu imagine awuyicabanga ususindisiwe kuba wena usaseyintombi nto. Awunayo ingane. Ngabe udelela kangakanani? We are not encouraging kuba nezingane. Ngisengisho ukuthi laba abanazo ke ingane. Awu imagine ukuba unayo ingane ngendlela ngabe uyeyisa ngayo. Mhlambe bonke abantu ngaba bayifebe umuntu oyiphethe kahle uwe. Uyabona kukusizile ke kwakhona lokuthi ube nengane. Ukhuluma ubuye nganeno, uunderstand ukuthi ngimiswe umusa la. Awumile ngamandla nangohlanipha kwakho. You are right on time. Everyone is right in time. And umnikazi wensimo enkosi uJesu Kristu osiqashela ukuzosebenza. Sonke siyisebenzi. Izisebenzi zonikeza umqhele emveni kokusebenza. Uyena okweseqhelisa njengokusebenza kwethu. Uthi bhekani ngiyeza ilo naloyo oqhelisa njengokusebenza kwamvuzo walo naloyo ukimi. We are working here. Ngeke ufike late ake kufike early. Umuntu akasebenza nje ngoyikhanda nangokuyimisela. Ayeka abanye ababiza ngamagama ngoba siyabizana ngamagama. Kunalabo mama ahlala bekhuluma beshayo sisibethu bethi nifuna ukushada lamantombazana eyifebe akhathela buye lekhathele azofuna umshado la right ka bona labo buye kuyofeba ngoba seyayazi impilo. Ngakho ngezwe umunye sixoxa at actually mase ngifuna ukushada umuntu onengane. Sizathu ukuthi ufuna ukushada umuntu onengane ngoba useyayazi impilo. Understand ukuthi ubuntombi nokuba yitshitshi nokungalali nomfana akusona into ongamangayo ngoba mawuqeda ukulala nokuqeda ukuba yintombi nokuba yintombi nokungalali akusikhona okumisayo ngoba kunabaye uma ungaphela ubuntombi ukukholwa kusekho ngoba ukukholwa kubo ubuntombi. Bafethu ngizama ukuchaza ukuthi nani bosisi bethu esenibiyana igaxela ingane ezintathu zine zu4 nawe wakhe wayikhipha nawe wakhe wayehembela wayikhipha ngamakhondom wayifaka ufike kahle naleso sazele esikhona lenhlizweni yakho esiwahlala sukukhumbuza ukuthi actually you need grace ukuthi uqhubeke umile. Futhi kwakhona lokhu kokuthi wena awukho right empilweni yakho awuhambanga kahle ikhona ukusustainayo kwethemba uNkulunkulu ngoba kube uma ngamandla uyesethemba ozoma ngamandla akho. Bafethu everyone is here right on time. Ngeke ufike late la. Oyofika late lo yofika sekuqoqwa. Oyofika sekuvaliwe umnyango. Umalumeka Lord abafundi beBhayibheli bathi uma uLot evala uNkulunkulu evala umkhumbi wayekhubazekile ehlala phezulu kwecrate kuthiwa wantanta necrate wafika wavela eminyango wemkhumbi athi mshana ngivulele wathi uNoah ovalile uhambe noKhiya wafika late lona ngoba vele abanye basazofika late. Asikhulumela basazofika sikhulumela sebakhona. Laba bafike namhla bafethu ngicela ukukhuluma nganza kwethu ungayireject ungayinyezi ungayibukeli phansi ungazizwa ungelutho ngenxa yayizolo lakho ikazakho ukuhlumezeka kwakho nezolo lakho anandawo uthi obana bakuhlumeza benze kahle bakufundaswa wathi uDavida kwakungifanele ukuze ngihlutshwe uzingikwazi ufinde mina ngikhuluma nabantu abathi mina ngathi haya ngakusalutho uright impela. Umuntu wenza iKFC uthiwa wayenza iKFC semdala kuze kube namhlanje sedla yona iKFC. Ikhehla lelayenza imoto selilidala kodwa namhlanje imoto ziya generate. Ngathi u40 banibani owayenza imoto kuze kube namhlanje imoto ziyaqhuba. You are right on time. But what is more important, sebenza ngokuyikhandla nokwethembeka
kulesi sikhashana inkosi ekunikeza sona right kakhulu. Kukhona abafika ekuseni la mawubuka indima abayilimile abakaze baqale. Khona abanye sekuyoshona ilanga kuyoqoqwa mawubuka umsebenzi abayisebenzile mawubuka isivuno abasebenzile kugcwala isho nesaka kodwa babala iminyaka bala babhisi badlala amasiqashalana khona la ensimini. Ufika umuntu afike manje sebenza ngokhanda kunabantu abana 2 years bamemezela ivangeli miningi imphefumulo abasindiswa bakholwa babhajadiswa abantu afike izinsuku nje. As a result wobuka uJesu nabapostoli. uJesu waphila nabapostoli hamba nabenza yonke into kwafika uPaul wagijima uPaul ukundlula abapostoli because ukuthi wafika nini doesn't matter but what is more important ukuthi usebenza ngoyikhandla kangakanani in this kingdom. Ngimemezela lokho namhlanje ebusuku nganza ukuthi kubonke abantwana bakaNkulunkulu abalalele la ukuthi kulombuso kaNkulunkulu in this kingdom la sikhona sonke ofika isiqhaba izandla ofikayo nje siqhaba izandla uthi angena intawu nangengena athi angene nangefika na akekho ufika sithi kade ukuphi sonke lesikhathi alutho akukho in this kingdom akukho. Why I'm saying this ngifuna lento sishiswa ukuthi kunabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe ebehlala beyibethela ngezolo labo. You will never change your past noma wathi uyathanda ngeke uyichange. You will never change your past. Bonga uNkulunkulu ukuthi ubuye khona uphile. Ngithe mina khona abantu abafuma abatholakala ekuseni bazosebenza kule nsimi ekuseni bakhulele khona njengoTimotheo wathi ekhula ubona uma wakhe nogogo wakhe ekholwa wakhulela evangelini. Siyambongela uTimotheo. Kunabantu abafana noPaul ababeke babe yigebengu babulala abantu bayenze yonke imikhubo ongayicabanga babopha abazalwane bafaka ematulongweni ivangeli labatomula. Siyababongela nabo. Kukhona abaficakala sebephakathi nendawo oPeter wobantu babatonyula. You are right on time. You are right on time. You are right on time. Abafike ekuseni bangakazi lutho siyababongela. Abafike beqala ukuvula amehlo bathi beqala ukubhemba baqala ukujola inkosi yabatakula siyababongela. Kukhona do you know ukuthi in this kingdom khona abantu abangazi lutho ngomjolo ukuthi khona into othi umjolo. Siyababongela benze kahle futhi bangazi lutho. Khona sebetestile. Isithelo nje bathe kusiluma kwabakanye inkosi yathi uzanda siyababongela. Khona bebe sebekhona phakathi. Kuyimpilo kubo ezona bese enjoya besidla ngefukeni nafu bakubona kuyimpilo inkosi yabatakula. Khona cishi bawela khona emgodini bebesalelwe izinsuku ukuthi bawele kufeni inkosi yabatakula. Bonke laba bantu in this kingdom abafike ngesikhathi se-right. Bonke abafikile they are right on time. We want to take this opportunity sikhuluma nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu abakhona basilalele basemakhaya basemsebenzini abasendaweni ezahlukahlukene. Ngicela kumemezela lokungayi onomasonto abayokubethela na uzizwa ukuthi awuselutho nalabo abashade belate wenze kahle mama washade ebudaleni bakho noma ngathi uyohlala 15 minutes lo kora 2 lo 15 minutes 2 uyo enjoy lo 15 usebenza ngokwethembeka lo 15 minutes. Be faithful. Bayeka laba bathi bona bashade ba ama teenagers bethi bashada ngama-teenagers kodwa umshado bakaze bawuvela uwishe. Babala iminyaka emshadweni bamenga ama-ring no-2 piece kodwa indoda ayinako ukuthula. Khona abathi bona abakazi benza lutho mina silokwathi inhlo ngalala nomuntu esifazana oyedwa kodwa lo muntu esifazana oyedwa uhlala ekhala inyembezi. Khona ushade nje esekhathele kodwa wathi efika emshadweni wawuvela uwishe umshado. Akakho ufike late la. Yekho. Akekho ufike late. Wonke umuntu ufike right. Isikhathi nase-right, si-right kakhulu. Ngithi mina geza izandla ufike kusazophakwa. Sit down. Vela sekuyadliwa. Asikaqali njengoba ubone baphethe izitsha nje hlala phansi. Ufike kahle kakhulu. Ufike kahle kakhulu kugcwele yonke lenxushunxushu egcwelela kuma social media platform la kunomsindo nokuphikisana watakula. Ufike kahle kusala phansi, hlala phansi. Sit down. We're about to eat. Sit down. Why sisho lokho bafowethu? Why sisho lokho? Sishiswa ukuthi kunabantwana bakaNkulunkulu abayibona bengelutho. Makusuku kulamasonto kuyofakazwa ngaphambili ukuthiwa ngiyambonga uNkulunkulu mina ngikaze ngafeba. Ubatshela ukuthi nathi safeba yosalanda ngesikhathi se-right ifebiology sesiyazi.
uNkulunkulu silande ngesikhathi esifanele ngoba sidonswa uye. Uthi uJesu akekho oza kimi ukuba bengamdonsanga. Lo donsayo usitakule late, usitakule ngalesi sikhathi ayilate, usitakule kulesi sikhathi esazi ukuthi siright. Sabuya nobufakazi. Siyayazi exile sinezikazi zakhona zase-exile, siphethe nebhomu zase-exile, siphethe ney'ngane, le ngane yase-exile iy'kaba thezanti hey mina ngibuye eGibhithe, batsho ukuthi ngibuye eGibhithe. Kunjani eGibhithe? Ungafisi nokuya khona eGibhithe. Batshela nabaphila ukuthi le uhambo lwenu leli luzonisa le sibuya khona. You are right on time. You are right on time. Siyakubonga ukuthi utshwala wawububhudla ubuye ekuseni wenze kahle. Uyobatshela nalabo bathi bayathetha bathi mina I'm only drinking wine. Batshela ukuthi le wine yakho leyo uthi usuka lapho ufuna 10%, usuka lapho ufuna 20%. Botshwala. Wenze kahle wabuya sowuna uyazi i-test ya wayini. Iwena uzosilekelela bayi. Uright kabi ubuya sudakwa. Uright kabi ubuya sowubhema insango nelukuzana neminwe sey brown namazinya brown ngathi udla iphina but you are right on time namazinya ka brown neminwe simnyama ngensango. You are right on time. Samdinga nofana nawo because in this kingdom uthi uJesu abagulayo bona badinga udokotela. Badinga ibona badinga udokotela. Lezi eziphila udokotela zimfuni. Sifuna ukumamezela lokho namhlanje ebusuku nganza kodwa bonke abayibethelayo nabebona abayuseless bayeke laba abayintombi intobo bona bemela pha bodwa bathi belela melisamile yabona lisamile babongela ukuthi nami lele luphaca lishone phansi lifike kahle isikhathi siright. Sengiyombongela uNkulunkulu ukuthi angifelanga manje. What is more important ukuthi iexile asifelanga khona. Bafethu iyodwa umleze kumele siutshela abantu noma siphumela ngaphandle ukuthi I'm right on time. Fike ngesikhathi esifanele embusweni wenkosi. Esikubonga sifike kungakaqoqwa. Kwathiwa amen sasesikhona nathi. Kuyothi ukuvalwa sovalela ngaphakathi. Sifike kahle ngesikhathi esifanele. Akekho umuntu kumele ayibethela lokumele afile guilty ngoba khona abantu yithi esibona ngathi ukhona ongcono kunomunye. Akekho ongcono kunomunye. Ngoba mase ngifuna ukuprovela ngoba laba bathi bafike sibabonile thina abaningi bebememezela ivangeli kudala beyingane. Namhlanje mawulalela ivangeli bebelimemezela ekukhuleni kwabo ulalela namhlanje ingane kwaneningi. Ubona lapho ukuthi alento ukuthi ufike nina isebenzi ngoba la kuhambeni kwendlela uke uphamba ukushaya 2 step ushone phansi. Isikhathi sirathi sokufika isiphi? Isikhathi sirathi enkosini. Isikhathi sirathi sidetemanwe inkosi. My point ukuthi asisho ukuthi wena solitholile ivangeli lakho endlebeni zakho liyeke ukuthi ngiyobuya ngesikhathi sirathi lutho sirathi lesi. Isikhathi sirathi lesi. Ngaphandle kwalesi isikhathi esinyophopho mesogweni. Siyambonga uNkulunkulu mfowethu. Kubo bonke abantu abanezika. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi asifelanga amanyaleni njengempukana. Sifelanga ehlani njengenja. Nabe bephile emjolweni abafelanga khona ko boyfriend. Nabe otsotsi abadutshulwanga bafela emgwaqeni. Nabe beboshwa bafelanga ejele uNkulunkulu wabalani. Sibonga lokho ukuthi sifelanga khona emanyaleni sibanga inhlekisa. Uthi umebhalo 124 ncwadi yamaHubo uthi makabonga uJehova ongavumanga sibe impango yemazinyo abo. Uthi kuba uJehova wengenathi ngaba nezikhukhula zandlula phezu kwethu. Uthi thina siphunyukela njengenyoni egibeni uNkulunkulu ugibi ulephukile. Sibonga uphunyulo ukusaphunyuka nini we don't care. Uthi obhalayo nini eseniphunyukile enkembeni hambani. We don't care ukuthi saphunyuka nini. Esikubonga ukuthi ogibeni siphumile. Nakho kubalekile ukuthi aphuma nini okwakho lokho kuyobala wena iminyaka kodwa siphunyukile egibeni. Kuba uJehova bengenathi kule mkhupha sasiphila kuyo. Kuba uJehova bengenathi kulo boyfriend ababusive. Kuba uJehova bengenathi kulo muntu esifazana othandana naye. Kuba uJehova bengenathi kuleza intombi, kuba uJehova bengenawo kulabo tshwala ohamba kubo. Kuba uJehova bengenathi kule mkhuba kade uyiphila. You are right on time. You are right on time. We welcome you. Sit down. We are about to eat now. Ufike kahle, ufike kahle. Akubanga ngokonde nohlanipha kwami usuyisha sifuba, inkosi ukutakulile. Abanye abangani bakubafela khona. Abanye ohamba nabo babuyanga. Abanye wawujola nabo namhlanje bangaphansi kwama bridge. Sihamba phezu kwabo abanye 6 feet underground. Wena uphunyuke kanjani? Utakulwe ngesikhathi esifanele. You are right on time.
siyakwamukela siyakubongela futhi fike kahle ngane yakwethu ungakaqoqo fike kahle ngane yakwethu umusa ungakavalwa fike kahle ngane yakwethu inkosi yamakhosi ingakabuyi ufike kahle ngane yakwethu noma sowubuya uhamba ngamadolo noma sowuhamba ufike kahle noma ngathi ubuya uhamba ubona ngeselotho kodwa siyakwamukela ufike kahle everyone in this kingdom ufike ngesikhathi esi-right kwabonakala kukuhle enkosini uNkulunkulu wakubona kukuhle ukuthi ngesikhathi esifana nalesi sibe khona nathi sikhona siphakathi bofethu siphakathi nokwahluleka kwethu siphakathi nokwahlupheka kwethu siphakathi nokugula kusihlaselayo siphakathi nazo zonke izinsizi siphakathi nezingane zethu noma singasebenzi esabuya nazo exile kodwa sekhe emanyaleni sila kulombuso uyayiye sohlupheka khona la embusweni se-right khona la uyayiye pho sifike manje sifike ngesikhathi esi-right esukubonga ukuthi umusa wawungakavalwa sezwa kumenyeza uNkulunkulu wasitakula athi nawe ke nawe uyabizwa ubizelwa lembusweni kaNkulunkulu saphunyuka sakhijima uNkulunkulu kwathi ngenani ngaphakathi akekho ufike late futhi akekho ufike early kudetemana ukuthi abafikile basebenza ngokuyikhandla kangakanani gijima ngokwemisela sebenza ngokwethembeka ubheke emgomeni kulo okubizela embusweni wakhe uyena oyokuqhelisa njengokusebenza kwethu abanye boyomangala ukuthi makufika embusweni kaNkulunkulu abebecabanga ukuthi ibona abakhulu boyomangala kufika abantu abofika egcineni beqheliswa njengokusebenza ngokuyikhandla nangokwethembeka kwabo abanye baneminyaka in this kingdom kodwa amaqile we are right on time ngiyazi khona ungizwayo mina ngiyazi kukhona ungizwayo khona nje bangikhuluma kanje umunye ugcwele inyembezi uNkulunkulu ngiyakubonga ukuthi angifelanga emanyaleni khona uthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi awambulanga ubuze bami khona uthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi kuze kube namhlanje abazange ukuthi ngangiyiqili kangakanani wangitakula right on time la khona uSathane sefuna ukungambula izinqa wangitakula wangimisa la I'm right on time khona uzwayo athi inkosi yangenzela khona bangakwazi but we are all here right on time sifike ngesikhathi esi-right usalungisa itafula abasekitchen balungisa amaplate kube kuyitulo uthi kuyabala ukuthi sibangaka wafika sekubalwa ngane kwethu kuthiwa kulungisa amaplate nawe wangena uright impela uright bafethu batshela nabakuthukayo batshela nabakhulumayo batshela bathi ungene kulo mshado ngoba ufuna imali uthi hayi uNkulunkulu ungilethe ngesikhathi esifanele I'm right on time ngafika lo baba eseshonele ingane wathi ufuna unkosikazi eshonele umyeni unkosikazi wafika sethi ufuna umyeni kwakukhona mina I'm right on time uNkulunkulu wethembe mina lezi ngane zoyikhulisa ngizoba umama ngifike kahle ngesikhathi esifanele nalo mfazi umuntu wesifazana oshade naye mfowethu ushade naye ngesikhathi esi-right umfice e-right nalamaphutha naloko kwahluleka lobo mfazi ushade kahle ushade umuntu o-right ngesikhathi esi-right yabona in this kingdom singabantu abe-right abakhonza uNkulunkulu we-right ngesikhathi esi-right endaweni e-right we are right on time ukube kuyenzeka lapho ubhala ku-status yami ukuthi I'm right on time in this kingdom ngifike kahle ngesikhathi esi-right embusweni o-right abakhonza uNkulunkulu o-right abantu aba-right I'm right on time mawungabikho umuntu oyibethelayo mawungabikho umuntu oyisolayo mawungamithi umuntu okuphuca ilungelo lakho nalo in this kingdom sifike sonke ngezikhathi engafani kodwa sikwazi ukuthi isikhathi engafika ngaso mina si-right kakhulu sasifanele mina vele nawe leso fike ngaso fike kahle right on time bafethu nawe ukhala inyembezi ungasabi usayikhala right impela sebenza ngokuyikhandla misele commit yourself zibophezele ukuthi I will work ngizosebenza ngokuyikhandla sebenzela inkosi kulesi sikhashana ufike ngaso it's not about ukuthi ufike nini it's about ukuthi uyicommit kangakanani ekufikeni kwakho khona indoda yafika sekusala ama-minute ilenge emthini ohlazo esesiphambanini yolahlwa uNkulunkulu wambula ubuso yavuleka amehlo yathi uJesu lo indodana kaNkulunkulu ophe konke this man has a kingdom yathi kuye ngikhumbule embusweni wakho yafika sekuzovalwa kubhekwe paradise yathi remember me wathi uJesu awu indoda sengithi ngiyavala eminyango ngiyakhiya wafika wathi khuleka lothi lihwalala namhlanje lothi lihwalala isapha soyidla sonke we are right we are all right in time sifike kahle embusweni kaNkulunkulu sekuqoqwa
sifike kahle embusweni kaNkulunkulu sekuthwalwa abantu balanda inyoka balanda imithi abantu basebenzisa amakhandi ezingulube watakulwa lethwe in this kingdom ufike kahle ungakathwalwa ngawe ufike kahle ungakabi umnikelo uya right in time fike kahle uya right in time siyakubongela nawe ukuthi akazi waba yibungu kulamasonto agcwele uNkulunkulu wakwambula wakutakule embusweni obumnyama yiloko sikushona namhlanje ebusuku bonke abantwana bakaNkulunkulu abasilalele endaweni ezahlukahlukene wodwa umleze usushoyo ukuthi kulombuso akekho wakhe wafika wathiwa you are too late kuyoba late mhla inkosi ifikile yaliqoqa ibandla layo mhla ibandla laqoqwa bese kulate noma ungakhala uzukhale enyembezi noma ungathiwa uyayithatha serious into esikhulumayo iyobe ngasakusebenzeli kuba sekulate kodwa wena ufikile nezikazi zakho you are right on time mfowethu Mthokozisho khona impela uwenze kahle wafika nawe sesilapha phambi kwenkosi kwasho le ndoda leyana ubani leni uKhoneliyo etshela uPetru befika uPetru athi awunenze kahle bafethu nafika nani sesilapha phambi kwenkosi sizoza ukukhuluma kwenkosi we are right on time itafula lisadekwa abantu abakaqoqa umnyango okavalwa iloko nganza kwethu esikushona namhlanje ngiyafisa ishesheni isiphumula koloko sikushona sikumemezela kubantwana bakaNkulunkulu bonke abalalela endaweni ezahlukahlukene efike endlebeni zabo nababona nabezwayo nabarejectiwe nabakhulunywayo nabahletshwayo nabakhunywa amagama ukuthi owesuke yini lona enganangane ulanda umuntu onengane ezu5 ubatshela ukuthi ngenze kahle ngashadi lona 5 ubize kahle wabizela kulomshado una5 wengane you are right on time we are not proud about our past but one thing we know one thing for sure ukuthi we are here in this kingdom on time asishela izandla usuka kuphi kodwa sishela izandla ukuthi sifike kahle hayi bafethu khona ungizwayo mina I know khona uzwayo ukuthi sithini asiqhenye ukuthi suka apha asishela izandla ukuthi salala nabo bonke abafana asiqhenye asishela izandla sihlale nawo wonke amantombazana asiqhenye ukuthi sekhulesa intombazana saphika izisu no we are not proud ngakho but one thing we know ukuthi sifela ngakhona ilento sijabulisa ngayo siyambonga uNkulunkulu ukuthi asitakula kulawo manyala wasigeza wasibeka la embusweni bayeke ke bafike la nsimini abakutshela ukuthi ulate kodwa sebenza ngokuyikhandla nangokuyimisela umnyango ungakavalwa ngenani bafuthu ngiyafisa ngonani isiphumuleni isonto kusasa iloko sikushoyo kubonga abazwayo kubonga abalalele we are right on time. We want to preach the gospel of the kingdom. Eyokwenza abantu bangayikhondemi. Eyokwenza abantu bangazizwe bebancane. Kunabantu angathi bona abangama supervisor kaNkulunkulu ngoba kulama synagogue nalama sonto esikhonza kuona kunabantu abakwenza ufila so small uzizwa ukuthi actually awumukelekile la yibona ababhilonga la because bona bangayintombi to bona bangamatshitshi bona bakaze beba bona basona igebengu. Siyabonga lobu bugebengu basilanda khona inkosi. Wasiyekela wayesibona siyakhona kulobu bugebengu. Sifike kahle nobugebengu bethu. But one thing I know ukuthi sesiphendukile. Uthi uBarnabas ekhulumela uPaul uthi no umzalwane wethu uPaul uma bembona bebaleka ukuthi umzalwane wethu uPaul usephendukile. Siyazi well izinga libandla libulala kodwa one thing we know ukuthi usephendukile. Wafika right on time uPaul, right on time. La khona kuphethwa amaqilo oPetru ababamba bayeke walanda uPaul esigebengu eqile njalo. Yabona wena emveni kwale gameko nala izolo ubuye khona wena unesibindi esi right kahle kakhulu. Ngoba iexile uyayazi. Ngena nganza kodwa ke sixoxeni. Iloko esikushoyo namhlanje mlezo wethu wodwa ukuthi no one is late or early. Everyone who is here is right on time. Thatha ama-duty sakusebenza sisi. Sebenza mama. Sebenza mfowethu kulesikhathi esincane. Sebenza ngokwethembeka. Sebenza ngokwethembeka. Uma uthi uyosebenza ngefone ukhulume ngani. Mawubizo lokuthandaza thandaza. Khala zona lokhu kwethandaza kwakho uma uzizwa ukuthi izandla inyawo zokugijima ngisenazo kodwa izwi lami liyomemezela ngithandaza ngokwethembeka. Bayeka abagijima emgwaqeni. Ba right.
mhlawumbe simemezela kanje sigijima ngemthandazo abathile abasibheka apha ngemuva kanti bona bacanta abenza ilutho kanti bagijima kakhulu sivutha nje yibo qhubeka lapho vutha impela nje khona bangakwazi ukukhuluma umsebenzi wabasinikeza idatha thina sikhuluma we are working, all of us are working, kodwa what is more important sebenza ngokwethembeka kuloko inkosi ekunikeze khona. Abanye bakwazi ukushumela umsebenzi wokuclean hamba uyoclean ngokwethembeka sula itulo kube clean. You are working, uyasebenza, you are working, but what is more important is to be faithful. Remain faithful. Lithi Bible inkosi mayibuye efika isiqhawu lithi well done good and faithful servant. Kuyabalwa iminyaka lapha, ayibalwa iminyaka no busuku ayibalwa iminyaka in this kingdom, but udetermine ukuthi usebenze kangakanani ngokwethembeka. Remain faithful until the end. Qhubeka kwethembekeni, qhubeka emthandazweni, qhubeka kwenikeleni, qhubeka usula izitulo, qhubeka ucula, everything lento obizelwe kuyo. That's why iBhayibheli lithi uMpostoli Paul kuko konke enikwenzayo kwenzeni ngathi nikwenza kuyinkosi. Seva ngathi useva inkosi uqobo lwayo. Remain faithful. Sebenza ngokwethembeka indaba eminyaka. Gaxa ingane ikhala ubheke khona enkonzweni, uyoseva usimakade. Fike kahle nengane zakho. Mabe kubuza ukuthi ubani babaleza ingane uthi lo uzalo sibani bani lo uzalo sibani lo bathi amadoda angaka ukuthi into zase exile batshela ukuthi hayi ezweni lokuthunjwa kuphilwa kanje ngibuya khona ama results lezi ingane kuya khona exile. Hawu mpho uthi inkosi ngenzela umusa ngifelanga khona abanye sasihamba nabo basale khona njengoba umbona ngibuya nje inkosi ngitakulile. Sebenza ngokwethembeka ngaxa ingane zakho bathi amakrayon uwakrayon ushone khona yoseva inkosi. Serve the Lord. Sebenza ngokwethembeka kulesi sikhashana inkosi ekunikeza sona. Ngabe namahloni ngezolo lakho sikwazi ukulishintsha babongela nalabo abanganalo benze kahle nabo. Siyabonga ukuthi izinsizi zakulelizwe akazi ukuthetha. Siyakubongela uwenze kahle nawe. Remain faithful ukuthi awuzwanga izinkathazo zakulomhlaba. Kunezinto zalomhlaba okhe wayitesta kuba likhulu ukuphuma kuzona. Siyakubongela mfowethu wenze kahle. Futhi siyakuthandazela ungazuzizwe. Ngoba mawakhe wanambitha kuzona awuphumeki kalula. Kwenze kahle. But there is one thing that we want to tell you, you are not better than us. We are all equal in this kingdom. And lo simsebenzelayo kwesiqhelisa njengokusebenza kwethu. Ungami ngobuntombi nobutshitshi nokushumayela nani sebenza ngokwethembeka kulo sibizele ensimini. Banye bafike ekseni, banye bafike emva kwasekuseni, banye bafike emini, banye bafike ntambama. Kukhona bafike sekuyoshayiswa. But igaranti sinayo sifike ungakavalwa. Sifike ungakavalwa bafethu, sifike ungakavalwa. Sifike ungakavalwa. Sifike ungakavalwa lokho sikubondayo. Noma ngathi usihamba ngamadolo, noma ngathi usihamba ngesisu, sifike ungakavalwa. Uthi uDavida uthi uNkulunkulu wethu uyasiholela odwendweni lokunqoba. Lapha amaRoma uma ayempini ayolwa. Abebelimala empini bebebuyiswa empini. Bebelimele bakhipha baphuma amehla balimala inyawo balimele izandla bebebuyiswa empini. Bese ukuthi laba abasale balwa kuliwa. Uma benqoba baqeda kwakunosuku mase bebuyile laba amasosha selempini kwakunosuku le celebration la kucelebratewa impi. Bese ukuthi laba balimele empini babuyiswa bebethathwa. Abanye bequkulwa abanye bephushwa abanye badonswa ngezandla bayiswa kuleya crowd celebratewayo. So that's what uMpostoli Paul uDavid ethi uNkulunkulu wethu uyasiholela edwendweni lonqo. Sothi nathi kosuku le celebration amehla ngasekho silimele sineingozi siyofakwa sibalwa njengabaqhawe. Lapha kubalwa eminyaka kubalwa ngokusebenza ngokwethembeka esikhashana usinikeziwe ekulimaleni kwakho noma wathi wahamba kuphi. Remain faithful kulesi sikhashana naso. Lokho sikumemezelayo sifike right on time. We are right on time. Ilokho esikushoyo bafethu kubonga abantwana bakaNkulunkulu abalalele abathi kube bengazi no kuba usebenza in this kingdom. We are right on time. Right ufike kahle. Futhi umtshela nofuna ukushada umhlathi sephansi webhodi. Mina webhodi ngibuye exile mina. Lo uthi ngibuye exile shothi khona izinto engizaziyo nongazazi. Okusho ukuthi mawuthi uyangithanda uzokwazi ukumela u1 no 2 no 3. Athebe ngizokumela ukuthi hayi ngikhona sengikhona bhodi singashada. Ungafihli ika ngoba la ziyovuka khona zokwenza umshado wakho ube muncu. Uyofika wakho umshado omukela ika zakho.
batshela ukuthi angisekho right empilweni. You will be able ukuphila nokuhamba nomuntu ofana nami athi akhululeka. Nami kahle bengifuna nomuntu ofana na uthi no ngiyabonga. Right on time. Bafowethu sanibonani. Sanibonani. Lokho sikushoyo nganza kwena ngenani isixoxo. Ngenani bafowethu isixoxo, ngenani bafowethu. We are right on time. Right on time. Ngenani nganza kwethu. Zamka accept my request la. Jesu Kristu. We mama uyaphila, mama senziwe. Angize ngaze. Amen, ngiyanibingelela. Kubani baba? Siyaphila njani? Usizile. Kristu inkosi kodwa. Yebo. Ayi, namhlanje ngithintile. Ngithe ngafika ukhuluma indaba yami yazi la. Ya, ngikuzwa kahle mawuthi badonsa abantwana bakho uhambe ngokuthembeka. Ya usho ukuthi ubuye empini nazi ikale zokusho ukuthi noma ngamakrayoni kukhomba khona ukuthi ubuye empini kodwa unqobile ngoba nakho usuze wadonseleka kwiKingdom. Sizobonga umusa yazi kuthi nje mangishare itestimony yami ukuthi mina ngithe mangena last year ebandleni mangimukela uJesu ngingena ngikipitile mangena vele ngiza namakrayoni wami ngikipita nomuntu ongenayo nje ingane engakazi abe nayo mangifika ebandleni second Sunday yami athi umshumayeli awukwazi ukuthi usindisiwe bese uyakipita ngathi mangibuye endlini ngitshela lo ngihlala naye ngathi hayi lapha bathe awukipiti ususindisiwe kusho umuntu ongakamukeli uJesu ngahlatshwa yizwi ngabuye endlini ngathi bathe kuleli yasonto awukipiti kwathi kanjani manje ngathi nje hayi cha nami ngisindisiwe manje angisayifuni indaba omkipito ngathi mangiceda lapho ngathi angeke ngisakwazi yini ukuthiwa uthi uJesu mayingena kuqhasha imkhizane akudingi ukuthi uzutshela umuntu ukuthi hayi yekela ukuthi uthi uJesu mayisengenile ngaphakathi uyo ohlukumezayo so mase sengifikile akuthathanga even 3 weeks ngezwa eksasa kwakhona uzubona ukuthi abafana abanemali kodwa bafuna ukusilobola athi kwenziwa njani kini ngithi mina yangazi athi buza ubhuti wakho ngithi uyadlala second week wabhala incwadi ekhaya kulele lilandelayo walobola sengikhuluma ngoNkulunkulu ukuthi mina ngempela ma udonsa lezi ingane ngoba ngangiteta yayisasencane na 3 months ngiteta ngigijima ngihamba ngokuthembeka ngoba ngase sengizwa ukuthi manje lo nkulunkulu ngimomele Jesu mangifika ngithi ngangitshela ukuthi yazi umdlalo ngangithi mhlambe nakhona inkomo ziyojika endleleni ngangena ku fasting ngambona uNkulunkulu esisebenza so selokhu ngambona uNkulunkulu lapho ngagijima so mawuthi nje wena thatha izingane zakho lezi ugijime nazo ngikhumbula la ngibuya khona ukuthi ngempela ngathi manginqobe empini uNkulunkulu wayesehlola inhliziyo ngoba lapha ngathi mina uJesu ngimukela nje ngoDisemba uNkulunkulu sengenzele so mawukhuluma kanjalo ngiyakuzwa ukuthi manje sifike ngesikhathi esiright asikakabi late okwethu ukuthi sithembakale sigijime ngoba lento kahle ipersonal ayifuni ukuthi uhambe ugijime ngobungani ayifuni ukuthi uhambe untshete ifuna ukuthi ugijime wedwa wazi la ubuya khona ngoba la sibuya khona asingenanga kalula singene ngempela imkhonto sisigijimisa singene singasenalihlo sesihudula nathi sesingenela ukuthi nje ma idili lenziwa nathi sibe sesingena phakathi yazi uvele wangithinta nje ngathi angikwazi ukuthula ngalo Jesu angikwazi ngempela ukuthula ngoba kukhona izinto engithi mangizibuka ekade ngizongena kuzo
ngimbone uNkulunkulu ukuthi wangifihla kokuningi. uNkulunkulu ngathi mase sengingenile, hayi ngiyayibona imkhizana iyaqhasha. Yabona ngangihlezi ngisho kuthiwa hayi umuntu akudingi ukuthi umtshele ukuthi yeka ini, wena umtshela ngoJesu. Athi mase ngenula uJesu emntwini izinto ziyayiqhashela zona. Ziyasho ukuthi kulo mzimba lo thina sakwazi ukuhlala kulo mzimba onjena ngoba namadimoni nawo ayayiqhashela. Ngoba bathini bathi umuntu unedimoni lithi maliphuma lilanda amaningi masurelaxile. So mawusho nje ukuthi ngempela kumele sigijime nayo lento lena singakhathali futhi sihambe ngokuthembeka ngoba into ebalekile lo nkulunkulu esimkhonzayo uthembakele. Kufuneka ukuthi thina sithembakale kuye kuze naye azosenzela ukuthembeka simthande bese siyamsaba ungahambi ngokujwayela endleleni ngoba into yenza ukuthi sihambe sikhathale endleleni ilento yokujwayela ukuthi vele kwenziwa kanjena kugcine kungasabi ukumesaba uNkulunkulu kugcine sekuyinto ukuthi nje hayi sengiyaya uswenza iroutine kanti mawuzohamba ngokuthembeka ugijima endleleni kaNkulunkulu uNkulunkulu athi yekani konke kimi athi mina ngiyanazi ukuthi ningakhathazeki ngokuthi niyogqokane nokuthi niyodlani ninafunana umbuso wezulu nokulunga athi mina konke ngiyonenzela khona. So endleleni malokhu sifuna izinto zombuso uNkulunkulu izinto zomsebenzi uyobhekayo ukuthi laphana wena uyawudinga umsebenzi wena uyakudinga ini ngoba kahle kahle into esesiyibhekile manje ukuyekhaya ezulwini akukho kunye futhi esingakwazi ukwenza ngaphandle ukuthi sifune lo Jesu engathi esikhathini samanje asifuna uJesu ngoba even izimpi sizozinqoba ngoJesu even ukuyeka zona lezi zinto lezi amabruko nani uJesu ozobe sesiyekisa ngenxa yokuthi ma usufuna uJesu uyokwazi ukunqoba izimpi awusadingi ukuthi ulokhu uthi ngicela iprotection uJesu yena uqobo uyabona ukuthi lo muntu uyayidinga iprotection thina kwethu engathi singafuna nje ukuhlala enyaweni zakhe njengoMaria. Ngiyabonga mama siyabonga kakhulu what a powerful testimony sisho njalo bafethu khona abazwayo khona abasizakalayo khona uNkulunkulu abalaphayo kodwa sifuna uku-encourage bonke abantwana bakaNkulunkulu asini-encourageni ukuthi hambani niyoganga sisho ukuthi wena ofikile ungayibetheli you are right on time ukahle impela ufike kahle impela ufike kahle impela ufike kahle lokho esikushoyo siyakuxhawula wenze kahle wafika nawe awukazi wabaleti awufika ngaleti ufike kahle in this kingdom ufike kahle impela baba uNkana sibingelele mfundisi wami. Ngiyabingelela mfundisi bingelele labazalwane egameni lika Jesu. Amen baba. Siphila ezinsukwini kulesi isizukulwane esifuna izinto zenzeke masinya loba isikhathi sikaNkulunkulu singakafiki. Siphila esizukulwaneni la amadoda azibiza ngokuthi ngabafundisi echumayela okuthiwa yi-divine acceleration azafanise lenceku kaNkulunkulu igijima phambili kwamahashi shiya amahashi afuna izinto zenzeke masinya kuthi makungasayenzekanga ngaleyo ndlela sokungani wena kawukholwa sengani wena kawumazi umuntu omkhonzayo. Yebo. Siphila ezinsukwini la abantu abafuna izinto zenzeke masinya yikho begcina besiyathwala. Exactly. Ikhumbula indoda inochoko indoda ihlala entabeni uJesu uthi maye sehla kuleyo ntaba uhlangana layo. Indoda yayisikhitshwe emphakathini ingasahlali ku community sihlala entabeni ngenxa yokuthi yayilochoko. Isikhathi sathi sesiright uJesu wayehambile entabeni wahlangana naye wayiphilisa. Ma isikhathi sesifikile akusela ndaba lokuthi usentabeni akusela ndaba lokuthi ukuphi umusa uyakufumana lapho khona khona osisi bakhona osisi abathole umshado bedayisa ngomzimba. Yebo. Basemshadweni lamanje isikhathi sesiphelele umshado wabathola bela abadayisa khona. Ayi. Ikhona indoda eyahlala
eceleni kwechibi for 38 years. Hayi madoda. Wena ukhaliswa yileso sikhathi osihlalile kumbe 4 months kumbe 1 year, ikhona indoda yahlala 38 years. Wathi ma isikhathi sesi right ukuphila kwayo kwayithola lapha. Hayi. Ukhona umama owahlala 12 years elomopho wegazi. Hayi bafowethu, we are right on time. Hayi. Engahambi emshadweni, engahambi emcimbini, iyayikhona endaweni umama nje uyayibona evalelekile. Isikhathi sakhe right waphila. Abanye bayangena ku-relationship for 2 years, umuntu acomplain afuna ukuthi ngasethethwe ngasokwenzakaleni. Uyakwazi ukuthi uJacob wahlala 14 years ukuze athole uRachel. Akuzange kube late. Kwaku right. Right on time. uLazaro wahlala engcwabeni 4 days. Wabona waziwanini isikhathi sasesi right, uJesu wafika wamvusa. Hayi bafowethu. Ngisathi mina bahlobo bami, la ukhona linda isikhathi esi right, awukho late. Sebezokutshela ukuthi hayi wena suchiwe isikhathi, hayi wena sokwenzakala this, hayi sokutheni kungathangani. Linda isikhathi esi right. Isikhathi sikaNkulunkulu yiso isikhathi esi right. Ungafast tracker izinto, i-shortcut ayikaze yaba right. Indlela enqamlelayo ilezigebengu, indlela enqamlelayo ilameva, indlela enqamlelayo inobungozi thizeni. Awukholete la ukhona mhlobo wami, awukholete. Linda isikhathi esi right. Amen. Mfundisi wami siyathokoza kakhulu, siyathokoza kakhulu. Sisho njalo ngani zakwethu ukuthi isikhathi se-right isikhathi sikaNkulunkulu. Isikhathi sisho njalo ngani zakwethu. Mfundisi wami molo tata, Mr. Singaphi, be greeted man of God. Siyabulisa tata. Molweni. Kuhle tata, kuhle siyabulela inkosi nathi. Kunjani ngapha? Sigcinakele tata, Yesu siphethe ngembo. Siyabulela. Tata, man khawulezisa tata. Ya, siyabulela kakhulu tata man, nami kuhle akuvume ukuthi manithule. Ukuba ngabana sifike on time. Inkosi sifihlile, sifike ngexesha elililo. Noba sifike sinezivubeko, sifike sinemigruzuko. Sifikile inkosi sithandile. Singabanye safika sichaphe namasiko, sichaphe yonke into. Kodwa inkosi yasinceda, yaselekelela, safika kulombuso. Akukho nto inhle esinokuyalatha emva. Akukho nto inhle esinoyikhomba sithi siyenzile yabangela ukuthi masiqualify ukuba ngabana masifike. Kusemalanga nje isizandla sifike kulombuso kaThixo umhle kangaka. Kungekho nto esinoyikhomba siyibambe ngezandla sithi sayenza, sasuke sayifumana nje lento mahala ha njengoba kubhaliwe encwadini kaIsaya 55 lithi izani nonke nani ningenamali, izanothenga yonke into isimahla. Bekuthiwa imali nisebenzise ezintweni kodwa aneneli izizwe. Izani kule kaNkulunkulu. Sibonga ukufika tata man, sibonga ukufika singaqualifyanga. Yazi yanikhumbuza emva lento sasiyibukela kude, nikhumbula ndikhula sikoma primary siyibukela kude insindiso inhle abantu nisiqonda ukuthi inoba ndingeni, kodwa lafika ixesha lento yakwanela nakuthi.
Sibonga ufika tata, sibonga ufika, Yes, sibonga ufika. Uyazi sifika icango lungavalwanga tata, sifika icango lungavalwanga. Sibonga noThixo lo njengoba sifikile lapha kuye kungathuleki, inkosi iyazibonakalisa ngandlela zonke. Kunezwi enalike ndalifunda elipha kwincwadi kaJohn chapter number 14 verse 21 lithi lowo uyamkelayo imiyalelo yami ayigcine nguye ondithandayo, lowo ke undithandayo mna uyakuthandwa ngubawo, nam ndiyakumthanda ndizibonakalise kuye. Sibonga lo ndawo tata, noma sayifumana lento singayiqondi, kodwa kwathi lo miyalelo mibini mithathu sayinikwa kwathiwa kuyahlaliwa kulento. Xa sowufikile, noba ukhulela kwifemeli etyamasiko, noba ukhulela kwifemeli enyangayo, uyawashiya amayeza, uthembele kuye uThixo, uthembele kuye uThixo, uthembele kuye uThixo, uthembele kuye uThixo. Ikwayo xa sifika kule nto esathi usisi kwathiwa kuhlalisana, kwathiwa xa ufike kule nto awatyi amasiko, awunyangi, awuhambi imicimbi, uyahlala uzigcine bucala. You just set apart yourself, ungazidibanisi naba bantu. Siyabulela ngokwenza njalo tata, inkosi yazibonakalisa kuthi, sambona ukuthi uThixo lo ukhona, uyasithanda. Sibonge loo nto man. Siyabulela tata man, siyabulela ngalombuso wasezulwini, siyabulela noba sasesinxila singabanye, noba sasesingamasela singabanye, sidlisela ngathi tata man ukuthi singomankazana, akho mankazana ngeke singawafumani siwafuna, kodwa umusa kaNkulunkulu wasenela nathi. Kwazalizwe lithi ingabonke bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso, ngoba munye umlamli phakathi komntu noThixo ngumntu uKristu. Sibulela ukwamkela lo Kristu Yesu, wafika wawukwanela nakweyam impilo, zaphelela zonke izinto ngokwamkela uYesu. Asinangxaki ngoku siyaphila, noba bayanyanga, noba ngaba bayasithuka, kodwa le nto ikwanele entliziyweni zethu. Sibulela le nto yasezulwini, le nto sibonga, le nto noba iyanyenjwa le nto, kodwa le ingamandla kuthi. Lithi izwi lenkosi, the message of the cross is foolishness to those who perish, but unto us is power. Sibonga amandla lensindiso tata. Ndingathetha ndophele independent, kodwa kuthi make ndivume mandithi sifike ngesikhathi apha lo mbuso kaNkulunkulu. Akuvumi ukuthi masithule, kuthi make singqine sithi iyasebenza lento. Ayikhethi balala mntu, ayikhethi buso bamntu. Lo uvumayo ngenhliziyo akholwe ubuyesu lona uyinkosi, uThixo wamvusa kwabafileyo, lithi uyosindiswa. Ayithi unamalini, ayithi kona ukutyetywe kangakanani, ayithi ngumntwana wesinana, use-UK, uphiphipi. Hayi, ithi le nto ukholwa nje ngenhliziyo kule. Sibonga ukholwa. Siyabulela tata man, siyabulela. Siyabulela man, siyabulela tata. Ayithi noba ungumntana wepremier, noba ungumntana kaminister, noba ungumntana kapresident, sikhwalifaya ngokholwa kuYesu. Siyabulela kulo wahlatywayo, wahlatyelwa labhatalwa ityala. Namhlanje siphila nje mahala, siphila ngomusa, ngokukholwa kwinkosi Yesu. Inkosi yoxolo inisikelele tata man, kuhle kuthi manditsho ndithi sifike ngethuba elililo kulo mbuso kaNkulunkulu. God bless you. Hi bafowethu. We are right on time. We are right on time in this kingdom. Sifike ngesikhathi esifanele. Right impela bafowethu, sifike kahle. Sifike kahle nezikazi zethu, sifike kahle nama ethu, sifike kahle nalo lonke izolo lethu right. We are right on time. Hey bafowethu, isikhathi esiright esifike ngaso. Sisinonhlanhla sibingelele. Hey bafowethu. Hallelujah. Sisinonhlanhla ukhona. Siyaphila baba, siyaphila. Amen. Njani?
Amen. Hayi bazalwane, Siyaphila nathi sis. akuvumi ngithule, akuvumi ngithule. Siyaphila baba. Akuvumi ngithule ngize ngasuka esitulweni ngamanga inyawo Nkosi yami. Ngibona ukuthi awuqha inhliziyo yami yaze yathinteka kangaka. Yaze yathinteka kangaka mangethe yo bese nginokusaba nginokuzijaja okuningi bazalwane ngizijaja kakhulu. Ngithi hawu Nkosi yami kodwa ngizokusebenzela ngamuphi umnyaka ngipheleliswe entandweni yakho kodwa ngiyokusebenza kanjani sengikhule ngingaka. Hey bazalwane ke angazi ngithini ngicela ukubonga namhlanje ukuthi bekukhulunywa nami bazalwane bekukhulunywa nami. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi konke lokho ebengicabanga ukuthi sengimdala Nkosi yami kodwa ngiyofinyelela nini? Kanti ngifike ngesikhathi esi-right bazalwane. Sifike ngesikhathi esi-right. Sifike ngesikhathi esi-right. Mangithi ngiyayibheka lento mangetho ikhulumayo ngiyathuka ngizwe ngishayela uvalo ngizwe inhliziyo yami ishayela phezulu ukuthi kodwa Nkosi kanti wena unjani? Kanti Nkosi wena unjani? Hey bazalwane ngizijaje kakhulu ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uthe masafikile empilweni yami sengibheka ukuthi kodwa Nkosi eminyakeni esengiyole kodwa ngizophumelela yini? Kodwa Nkosi ngizokhuluma kuzwakale yini ebantwini? Kanti uNkulunkulu uyazi icebo lakhe bazalwane wangitakula usitakulile. uNkulunkulu usitakulile la besikhona wasithatha silimele singena ngeinyembezi phakathi singena sineyikasi singena silimele kodwa uNkulunkulu wafika wasibhandisha uNkosi uJesu. Awu mangethe hayi ngiyayibonga mina inkonzo namhlanje ngiyayizwa ngiyamuzwa kakhulu uNkulunkulu. Ngiyamuzwa kakhulu uNkulunkulu ngibusisa kakhulu bazalwane. Asingasahlehli singasabuyela emuva umuso ongaka wongasifanelanga safika uNkulunkulu asitakula la sitakula khona. Hawu Nkosi yami sithi futhi asitakula phakathi kwamafamily. Phakathi kwamafamily amafamily uthi uyabheka bamazi uJesu kodwa uNkulunkulu wathi wena awu Nkosi uJesu. Hayi bazalwane angazi ngithini kugwele inhliziyo yami igqola ukujabula ukuthi awu Nkosi noma sengineminyaka e8 kusho ukuthi ngisayolshumayela leli vangeli noma sengifike ku8 years. Awu ngiyathuka mangethi into oyikhulumile namhlanje inkulu kakhulu impela inkulu kakhulu. Siyobabamba abantwana bethu siyohamba nabo kunzima. Asabheke emuva bazalwana asabheke emuva. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu angazi ukuthi mangithini ukuthi azange ukuthi angithethelele kuphela ezonweni zami kodwa wangikhulula kizo. Awu bazalwane ngakhululeka ngabanga ukukhululekileka impela. Ngihamba nje ngihamba naye angisabuyele emuva mangethe ngibonga kakhulu uNkulunkulu akubusise nakini nonke bazalwane uNkulunkulu anibusise ngiyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu. Thina bangapha Pitori kunecula lithi nayisali umfihlela ngemaketsi fela. Uyakwazi ukucula bafowethu bengaba ngiyathi bafowethu we are right on time. We are right on the track. Sifike kahle siphakathi futhi akukavalwa siphakathi. Ningasikhomba nisikhulume nisho noma yini kodwa we are inside phakathi. Siphakathi impela nje uNkulunkulu sitakule ngesikhathi esifanele. Sifike nezikazi zethu siyazazi. Siyalazi izolo lethu. Endaweni masihamba sasikhonjwa ngamakhanda. That is our past and we will never change our past. We can't, but we are right on time. Siphakathi bafethu. Sibonga ukuthi sifike kahle isikhathi esifanele. Ukwethu kubalekile mase siphakathi sisebenza ngokwethembeka ngokuyikhandla ukuyimisela kuleli thutshana esilinikezwe. Khuyitsi madumela sawubona sisi. Hayi bafethu. Siphakathi sembusweni we are in this kingdom. Amen mfakane. Molo. Ngiyakubingelela mfundisi nabalaleli niyaphila. Siyaphila sekunjani? Hayi siyabonga. Namhlanje it's a very interesting topic because earlier today bengikhuluma noma wami sikhuluma nje and I'm like yazi mama ngabe kuya ngami mina personally. Ngiyamjoma wami ngithi ngabe kuya ngami ngabe indaba yensindiso yokusindiswa I feel like ngathi ngingayithatha ngimdala probably when I'm like 60 ngisho kanjalo kumama ngithi mangina 60 I feel like that's when because now I feel like I'm easily distracted izinto zasemhlabeni I'm still young ngapha I'm trying yabona nje so ngiyamtshela uma ngithi yeah sithi yakhuluma athi you know what
indaba yokusindiswa Nhlanhla seyakhuluma yena indaba yakhe ukuthi yena indaba yokusindiswa babakhe beka umfundisi umshumayeli. So uma yena wayithola vele asesemncane indaba yokusindiswa, and then masayicoca uyasho ukuthi hayi mangicede ukuyithola vele ngahamba but ngahamba ngakhubeka endleleni indaba yokusindisa ngakhubeka ngahamba. Ubaba mangisesikolweni umfundisi babakhe umazanga saya esikolweni wayezweni and everything athi but you know njoma ngikhula noma sengikhubekile endleleni because of ifoundation engayithola mina ngisesemncane ngabuyela ekhaya back home ngayoxolisa kubaba, and then I went back to God ngabuyela kuNkulunkulu ngabuyela nje athi because I got the right foundation ngisesemncane insindiso ngiyayazi. So ukuduka kwami ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi azange ngiduke ngafela lapho, ngaduka ngabuya isikhathi sesekhona ukuthi you know what ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngeke ngasithola isikhathi sokuyenza izinto emhlabeni. That's why namhlanje ngikhona ukukuxoxela wena ukuthi kuyenzeka so that now ungayenzi lawo maphutha or noma sowayenzile but then whatever uzokufica. So basically mase okay athi ngibuyele ukuthi esikhathi ngimtshela ukuthi okay ngifuna ukuthola izinto ngimdala ngina 60 athi you know what it's fine, but then inkinga the trick lento ngitshela yona ukuthi awazi ukuthi uzoshona nini as young as you are, asazi ukuthi kufa kuyokufiqa nini. Wena you might ukuthi ufuna ukuthola insindiso una 50 but kuleyo 50 ungafiki na ku 50 na ku 40 ufiqe. So you can't say that because you're not sure ukuthi uzofika kuleyo age ozofika kuyona awazi. So ithathe manje vele uhambe nayo. Yes, it's hard and everything. We're just talking. I was very emotional today. So ngafonela manga ngitshela ukuthi this whole thing, this life thing, blah blah blah. It's no, because you know masomdala I feel like ngathi so relaxile. Awusazinaki into zasezweni kakhulu compared to thina abantu abasesebancane sisafuna into zasezweni siyahalela and everything. Athi no, ithathe wami because ukufa kwazi ukuthi kuyokufica nini. So umcela uNkulunkulu ukuthi no, moya ingcwele ngifuna izinto ngisithathe ngesikhathi esiright, yonke into uNkulunkulu nesikhathi sayo. So here na ngibheke incwadi kaHabakuk mololo ukukhuluma ngale ndaba. I remembered the scripture of Habakkuk. Habakkuk was complaining to God. Complain uHabakuk athi kanjani wena uNkulunkulu uhleli ezulwini ubuka amehlo ubuso bakho bukhazimula njengelanga, ubuka kuyenzeka konke lokho kubi emhlabeni. So ngicela ufundele yona ngesizulu uHabakuk ngiyacela mfundisi wami ngicela ufundele yona ngesizulu. Habakkuk chapter 2 verse number 3. Yes. Ngokuba umbono usongowesikhathi esimisiweyo uphuthuma ekupheleni awuyikukhohlisa noma ulibala olindela ngokuba uyakufika nokufika awuyikwephuza ezizulu bafethu. Yeah, now I'm saying ukuthi ngicongifundele ngesizulu because yeah. So basically the scripture let's uHabakuk maka complaina kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyamphendula uthi mamela ngiyakubona konke okwenzakalayo but ngithanda la makathi ngithanda ngesilungu uthi my time is not gonna delay. Uthi it might seem slow coming. Uthi but my time is not gonna be delayed. So basically the scripture is uNkulunkulu he's not gonna delay. Yonke into kaNkulunkulu it's on time. Ayikho into late, ayikho uyasho ukuthi noma ukufika kwami it's not gonna be late and it's not gonna be late, it's gonna be on time. So noma sisendabeni yesikhathi ukuthi ya uNkulunkulu isikhathi sakhe asikho late because thina yes we complaining buya uNkulunkulu isikhathi blah blah. You're like no, relaxani esami isikhathi sikafiki and mase sifika anyeke kube late or anyeke kube early but it's gonna be on time. So siyambonga uNkulunkulu njengoba usakhuluma bazwane asambulele nje yazi imfihlakalo engaka ukuthi you know what whatever we went through bekufanele kwenzeke ngesikhathi sesitholile. You know you spoke about the scripture so uthi
osophunyukile enkembeni angasabuyele emuva, angasabheke emuva. So siphunyukile sonke enkembeni. The Bible says ukuthi ngokuphenduka komuntu kwesono osodwa izulu liyahlokoma. So ngokuphenduka umuntu oyi-one, only one, uNkulunkulu asabi only one kulo mhlaba ogcwele. So izulu liyahlokoma, kuyajatshulwa ezulwini, kuba mnandi, kuyenzeka efeast, izulu liyahlokoma, kuba mnandi. So uNkulunkulu uyafuna ukuthi siyenze kahle, and uyafuna ukuthi yonke into ibe ngesikhathi sakhe. You know, isikhathi saNkulunkulu, it's not gonna delay. Into engayisho le ukuthi siyambonga uNkulunkulu. So esikhathini samanje siphila esikhathini sokuthi vele siyasijaja ukuthi ngisese young, ngisesemdala ngeke ngisakhona ukufikelela in. So ngathi noma sekwenzekile, you spoke about the scripture saka uNoah no lo mduza wakhe, umalume wakhe, ukuthi no khona basekakhuphuka nje ngamanzi, mathi yakhuphuka hleli phansi, waba ku level yokuthi bakhona ucommunicate yena no. So makamcela ukuthi amvulele bengasakhonakala because ovulile uhambe nesikhiya, ovulile uhambe nesikhiya, uvalile futhi. So mase siyambonga uNkulunkulu ukuthi man as noma sekwenzekile konke, but siyambonga ukuthi sele sabuyele emuva. And we were talking about indodana yolahleko. The word of God says ukuthi, you know, masekathathile yonke ingcebo yakhe, wayidla nezwe, and he came back, wabuyela emuva, wakhumbula ekhaya. The word of God says ukuthi ubabakhe makambona saqhamuka kude, it is wamhlangabeza, wamhaga, makafika endlini. The Bible says ukuthi wamnika the best robes, wamnika the best shoes, wamnika the best everything. And yena usafila ukuthi uyazinyatha ukuthi no, baba, I'm not good enough to be called your son anymore. Usho kanjalo, but baba uthi no, you are my son. Into engijabulile ukuthi ubuyile ekhaya and uyaphila. Even though the brother was a bit jealous because uyambona ukuthi hi, why baba in, but then baba was like no, siyambona ukuthi uyaphila, ubuyile, and happy. So konke sekwenzakale, uNkulunkulu abona ikusasa lethu, izolo lethu, but uyajabula ukuthi siyabuya kuyena and siphenduke bazalwane. You know, the word of God kuma Romans, I think it's Romans 12, uthi ethembeni nithokoze, uthi osizini nibekezele, uthi ekukhulekeni niqinisele njalo. Ngathi singaqinisela futhi nasekukhulekeni sithembeke, ngoba vele insizini siyandlula kuzo, siyandlula, but ukhona umsabelo wamakhola uthi ezinsizini zethu iso lakhe liyabona. So siyambonga ukuthi siyasibona naseinsizini zethu, but insizini zethu uthi sibekezele. The Bible says ukuthi ukubekezela kwethu kuvimba izono ezinkulu, I think uMshumayeli. So siyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngathi singahlala kuyena singasuki. Amen bazalwane. Sabonga kakhulu sis, sabonga kakhulu sisho njalo ukuthi asifika ngalate bafethu. We are right on time. We are right on time. We are right on time. Nalaba ba request manje bafike ngesikhathi esi right. Murutu wakadumela sithi khwapho bafethu, sithi khwap. Shanga ngendu kwesheshaya. Ganza mantuwa. Murutu. Kya dumerisa ka lebitso le matla la morena Jesu moruti wa ka la kae? Ke hantle ntate uphitse. Re phetse ke dumedisa le bazalwane bohle ka lebitso le matla la morena Jesu. Amen. Ha sa lo mphitlela. Nna ke maketse fela. Ke maketse. Bereng ha ke le mobe ke le tjena. Ekaba umpone jwang. That a re late re fitlile. That's what I was saying one day, Gere. As long as kisa bona nkgono a ithekisa, I'm starting a ithekisa. Ke satsho. Gore how late mme wa ka, how late how so tlile, how late obane. Islakwazane basingaka singasithengi, abantwana bethu basithengisa. Unomuntu oka waclaim wathi uJesu akafuni wonke ama 2000. Wonke akafuna. Kodwa hayisalumpi isilokazane isilokazane singakwazi ungaziboni lapha emgwaqweni. Ubona abajang abayonga laba basasezibona ukuthi umzimba osase right. Kutsho ukuthi mase babuyile base bafikile engqondweni zabo uzofika uNkulunkulu. Athi kudala ukunika isikhathi uphilile manje woza yini.
la True. umbuso ndibaba kulo mbuso wethu la wabona basingeke lento ukujaja sizawa right kulo mbuso uJesu azange ajaji umuntu kwaba nentombazane ezomwashizya inyawo la abantu bakhuluma bathi babe bamyazi abe bamu kaba Jesu omutsile kanti lo muntu lo bungumuntu omunye wrong kodwa uJesu owasha inyawo zakaJesu wathini uJesu kuPetros wathi wena ndifike lapha endlini yakho azakuze la uvasi inyawo zami ngenyembezi zakhe asikho late hayi asikho late baba andifuni thatha isikhathi sithi kunabantu abasemuva kwami wesalungiphihlela nna ke mbake sefela Mruto warelo ba fitile kana re fitile kana dokotela the chief the man from above potol Abraham asibikele futhi swami angazi Ngiyazwakala. dokotela Hawu siyabonga siyabonga. ngiyakuzwa mina Hawu siyabonga befundisi siyabonga mholi. Hey. Cha mina sengenela nje khona umfundisi unkala uvele wayiqeda yonke lento kodwa ke khona indoda ayishile ikhona indoda eyathi seyigugile seyina 75 years uNkulunkulu wafika wathi ephuma ezweni lakini uphume naseyihlotsheni lithi iBhayibheli wayiphi isithembiso okungawukuthi unkosikazi wagcina ehleka eyitshela ukuthi hayi ijoke ngeke kwenzeke Abraham lo ya hawu hey mina ngiyazi le ndoda kodwa ngiyazi ikhona impela yathi kwathiwa hayi ngeke lona unkosikazi wahleka wathi hawu mina sengisalukazi nasekliniki bazongixosha musi ya kodwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasifeza isithembiso sakhe okusho ukuthi hayi kusase isikhathi we are on the right time. Yeah, we are on the right time. Bengithi nje ngidlule lapho ngoba ngiyabona namhlanje no lady apostle wethu uready. Ake ngishiyele yena. Amen bazalwane. Amen. Siyabonga mfundisi siyabonga kakhulu awumadoda kungena umprofeti siyabingelela sezulwini Siyabingelela egameni likaJesu. amen sis Ngithanda ukubingelela abazalwane bonke. Siyabonga ukuthi yazi sesikhona. Sifike ngesikhathi. uNkulunkulu wami, ayibuhle uNkulunkulu. Wasdobha la sidobhe khona, wasithatha la sithathe khona ngesikhathi esifanele. Awu uNkulunkulu wami, siyambonga uNkulunkulu muhle bazalwane. Siyabonga nje ukuthi asindlulise nakulezi zinto esindlule kuzo. Asibe kule kingdom ngesikhathi ngoba siyacabanga ukuthi ngabe singabanye abantu ukube safika ngalesi sikhathi mhlawumbe ngabe ipride yethu kwelinye izinga sijaja abantu ukuthi abafani nathi thina kunezinto esingazazi bona sebeyazazi befikile kule kingdom. Sembonga uNkulunkulu ukuthi sifike ngesikhathi nakulesikhathi. So inhliziyo nami nje mawusakhuluma abazwane kunalento yokuthi masingasaphumiki sesikhona sesicela ukuthi singaphumi. Ngelinye ilanga uJesu mayenza umfanekiso uthi umfanekiso wezulu ufaniswa nentombi ezilishumi. Lithi iBhayibheli kepha phakathi nobusuku kwamenyezwa wathiwa nangu umyeni. Lithi iBhayibheli lithi bathi phumani nokumhlangabeza. Lithi iBhayibheli khona zavuka zonke intombi zalungisa izibane zazo kwatholakala ukuthi ezinye kulezi eziziwula azinawo amafutha zicela kulezi ezinye intombi zithi cela ukuthi nisiphe kwawenu bathi hayi ufuna ukuthi awethu nathi ashode hambani nela kulaba abathengisayo nani nosifunela wena. Lithi iBhayibheli mabe saphuma wafika umyeni. Nkosiyami masingaphumi ileyo nto nje senhlizweni nami mawusakhuluma ukuthi sesikhona ke sesifike ngesikhathi kodwa uNkulunkulu akasiza ukuthi singaphumi ngoba maziphuma uyafika umyeni. Lithi iBhayibheli umyeni mayisefikile wavala ziyabuya zithi ziyanqonqotha ukuthi usufikile umyeni usuvalile umnikazi womnyango usunalabo abangaphakathi. Masingaphumi nje leyo nto nje egcwele enhlizweni nami mawusakhuluma ukuthi khona sesifike ngesikhathi asisale sesihlala sekunjalo sesifikile ngesikhathi makungenzeki singabi nesho lokuthi sesike safika sayuzwa itaste yokufika ngesikhathi ukuthi mnandi kanjani bese sithi ake siphume
nginalento nje ukuthi uyofika umyeni usaphumile bese uba late. Ya kuzowenza ukuthi afike umyeni usaphumile wena bese uba late kanti wawufike ngesikhathi. Siyabonga abazalwane. Amen. Siyabonga kakhulu sis, siyabonga kakhulu bafethu sisho njalo. Siyathatha le advice ka sis, is very powerful ukuthi as much as we are here on time, but what is more important ukuthi singasaphumi bangani zakwethu. 1 Corinthians chapter 10 verse number 1 uthi umpostoli Paul angithandi ungabi nalo ulwazi ngokhokho bethu, ukhuluma ngabantwana bakwa-Israyeli. Uthi uNkulunkulu ma ethumela uMoses eGibhithe wabakhulula bonke, wabavulelwa ndlu olubovu bonke, badla imana bonke, wabaphuzisa amanzi edwaleni bonke, wabayenzela zonke izinto bayabona iy'mangaliso zikaNkulunkulu bonke endleleni bahamba noMoses. Besathi kodwa umpostoli Paul iningi labo alingenanga ezweni lesethembiso. As much as all of us we are here on time, but some of us will never make it. Lapha uIsrael ehamba ehlane, iBhayibheli lami lithi emini bebesibekele ngensika ngefu. Ilifu lali represent umoya ongcwele, li representa ne-umbrella malishisa ilanga. Uma lima ifu emini uma limuva ifu Israel wonke kwakumele amuve. But sithola ukuthi uIsrael uma ifu limile, uIsrael wayephuma evakashele ezinye izizwe ezazi omakhelwane labe behamba khona. Lithi limuva ifu le abanye babantwana bakwa-Israel abakhululwe eGibhithe basala endleleni mhlabe ifu limile bavakashela ezinye izizwe. As much as we are here on time, as much as singafelanga emanyaleni, as much as safika nezikazi zethu, as much as saseyintombi nto, as much as saseyinsizwa nsimo ohamba ukuthi nsi, as much as wena ungakazi uboshwe, as much as wena ungakazi ulala nenye intombazane ngaphandle komkakho, as much as ungakazi ulala nenye indoda ngaphandle komyeni wakho, wenze kahle na ufike ngesikhathi. But kudetemana ukuthi uzohlala yini la kuze kube sekugcineni na. Uthi uJesu abayobekezela kuze kube sekugcineni. Kuyiqinisa impela, sifike impela isikhathi esiright. Kodwa kukhona abathi masalindile, abanye bodlunguza ngaphandle bothenga amagwinya bofuna odrinki, lisuka ibhasi. Abanye lithi lisuka ibhasi banekhwama bayishiye ebhasini, kulahleka yonke into ngoba bathi basalindile, abanye bathi bayochama. Sifike kahle sonke impela, isikhathi sifike ngesikhathi esiright. But the question engamesingabanayo ebusuku ukuthi you will be able to wait kuze kube sekugcineni na. Iloko counter ngabe usanyakaza, ngaliduma noma yinini ibhasi. As we speak lingaduma noma yinini, kube umlando. Sengivala ofunda incwadi yokugcina kaDeuteronomy kune statement esibhlungu kabi lapha esikhunywa uNkulunkulu etshela uMoses. Very painful statement. iBhayibheli lithi uNkulunkulu wathatha uMoses wamkhuphukisela phezu kwentaba. Sibhlungu lesa statement. The last chapter kaDeuteronomy, I think chapter 34. Wathatha uMoses uNkulunkulu wamkhuphukisela phezu kwentaba. Lithi iBhayibheli wamkhombisa iKhenana ney'ndawo zangakhona, wathi nanti izwe engalifungela oyihlo ukuthi ngizobapha lona. Uthi kodwa I've got a report for you ukuthi wena kodwa uyikungena. Singaki isikhathi uMoses waspend ehamba ehlane hlukunyezwa abantwana bakwa-Israyeli khandla ngomsebenzi wenkosi, kodwa kune-report sekuzowela ukungenwa ezweni lesethembiso wanikezwa sona uMoses kuthiwa i-report engiyiphethe embi ukuthi angibaqamba manga nanti izwe. Wamkhombisa izwi lesethembiso, wathi okubuhlungu ukuthi wena uyikungena kulo. Khona lento esiyikhuluma ngelini abayikhombela eduze, bathi kwamenyezelwa ngezulu, kwamenyezelwa ngekhaya lokuthula, la khona ubumnyama nokukhathazeka nenhluphu kungasekho, bekukhomba bekude, abanye belapho. Singifike kahle sonke ngesikhathi esifanele, but laba boyobekezela kuze kube sekugcineni bona bayosindiswa. Ungabe usanyakaza,
hlala phansi. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe ngokhona lo ngakholwa siyathemba ungenele ukuzofunda aye kuphikisana nganza ukuthi siyabonga nokuba siyakhuluma sizwe inkosi nokuba siyashumela sizwe inkosi konke sikukhuluma selekelelwa uNkulunkulu ela. Siyabonga imikhuleko yenu, siyabonga izeluleko zenu ngaphezulu kokushumayela asiphendukeni kuko konke sehluleka kukho uNkulunkulu esitakula. Hlala ngisho sikudinga kakhulu bafethu asisho ukuthi sikubambile kodwa siyakhohlwa ngokusemuva silulela ukuphambili. Siyathemba bafethu sonke lesibili mhlawumbe ubuhiqi benetwork angeke buke bekhona ngoba sesizama ukuthi akutholakala iWi-Fi ke bafethu umuntu afe kube kanye ke ukwenzela ukuthi konke kusebenze kahle kushumayeleke kahle ivangeli silimemezela ngesipindi uNkulunkulu asasibolekile ithuba lokuphila. Bafethu ngiyanithanda nokuba le platform iyaqhubeka because ukhona wena. Ukuba ukho wena ngaba le platform ayiqhubeki nathi lo life wethu siqale ngesikhathi seright kanti kwakuzoba khona wena kwaba khona nami kwavela kwaba u1 so asiqhubekeni bafethu simemezela ivangeli uNkulunkulu asalibolekile ithuba lokukhonza kulamakhaza bafethu nembathe kuyabanda bongani zakwethu thina nje ugesi subhubhuhla udula inyawo seyayisile laphansi lo muntu ehlele esihlalweni kodwa siyabonga kakhulu bafethu ngiyanithanda ngothando luka love uNkulunkulu agcina lokholo lweni simemezele bafethu esikholweni umqhele subheke kuKristu yona sibekele umqhele lokholwa kuzo zonke inqinamba nezinselela kuko konke esihlangabezana nako ziningi izinto esihlangabezana nako kokunya sokukhuluma umuntu uzafela ngaphakathi but keep on pushing until the end. uNkulunkulu silindele ngale ngaphesha komfula silindele ukuthi sinqobe phezulu zonke izinto esihlangabezana nabo bafethu laleni kahle uNkulunkulu umusanibusise nginithanda nonke ngothando luka love. Good night bafethu laleni kahle egameni lika Jesu siyabonga. Ngicabanga ukuthi ngizoyidownloada manje le lukuzana ngi-upload ku YouTube. I think kumele ngiyibhala ngithi we are right on time. Sifike kahle we are right on time. So bhala kanjalo ku YouTube bafethu laleni kahle siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Amen.